Dadewethu asikubingelele sikwamukele ohlelweni lwethu ingilimalile namhlanje. Uke wathi-ke Siteleka ngicela ukuzohlala phansi nawe ngikhulume nawe ngodaba oluthile noma ngokuthile engifisa ukuxoxa ukuze mhlambe nomunye osenkingeni efanayo neyakho noma osewake waba kuyo akwazi ukuhila nawe as well ukwazi ukuthi uphole. Ubingelela umbukelo osekhaya nje bese siyakwazi ukuqala ngomsebenzi wethu. Ngiyababingelela ababukeli. Ngibhalele uSteleka ukuze ngikwazi ukusizakala because kunezinto ezingilimazile empilweni iminyakeni edlule nokuthi ngifisa angihlanganise nomyeni wami. Nginemibuzo engifuna ukuthi ngimbuze yona engidinga impendulo zayo. Okay. Iqalaphi le nto dadewethu kwenzakalani nini yini le eyenza ukuthi size sibe lapha namhlanje? Uyiqale nje kusuka ekuqaleni ngizobe sesiyaqhubeka kancane kancane singikulekelela ukuthi kwenzakaleni yini eyayidala ukuthi kuze kufike lapho ukuze sikwazi uku-understand the journey noma lento leyo kuyiyo eyisizathu sokuthi uzofisa ukuhlala phansi nomyeni wakho. Okay. Nomyeni wami sihlanganile ngo-2015. Okay. Wangilobola. Yeah. Ekuloboleni kwakhe ngo-2015 ngakhulelwa. Okay. Njengoba bengikhulelwa besingakashadi kahle kahle. Okay. So nje ngiyakhulelwa khona la ngisebenza khona. I-contract time ngizophela ngoSeptember. All right. So ekuthandaneni kwethu i-relationship yethu ibi-long distance relationship. Okay. Because yethu ehlala la eThekwini mina bengihlala emakhaya. So ebefika azongibona mhlambe nami ngize la eThekwini ngizombona ne. Yeah. So ngo-2015 ngoSeptember yaphela i-contract la ngisebenza khona. Ngabe there was a time la ngafike khona la eThekwini ngacela ukuthi angifakele i-CV la isebenza khona. Okay. Nangempela wakhuluma-ke nomlungu wakho ukuthi ngithole umsebenzi. So ngo-October ngafonelwa makuphela uSeptember ukuthi angize ku-interview. Okay. So njengoba beselobolile-ke ekhaya kwathiwa ekhaya eThekwini awunamuntu amaziyo so obviously uzofikela umyeni wakho. Ngempela kwathiwa okay uzofikela kumyeni wakho and then ucela ngcono akulobole ngcono akuthathe as umakoti. Okay. Yes. Because ngolesibili ngikhombela kahle soke ngasuka ngalekhaya kumhla 8 I think kwakuLwesine. Ngisuka ekhaya indlela angahamba ngayo mina angaze ngigotshwe nje ngomakoti bonke. Okay. Angaze kwahlinzwa mbuzi akaze kwahlinzwa lutho ukuthi nje uyogana kwakuyinto ayiphuthuma kahle kahle because ngangimele ngibe ku-interview ngolesibili yabo. Okay. So ngafika ngasuka ekhaya ngaya kubo ubhuti wakho nangilanda. Okay. Mangifika kubo ngahlala kumgqibelo nesonto ngesonto sasizobuya size la eThekwini nosisi wakhe. Ngempela masifika eThekwini ngolesibili ngaya ku-interview. Okay. Ngempela bahamba kahle. Ngithe mangifika la eThekwini umyeni wami wangishintshela. Okay. Wangishintshela ngendlela yokuthi ngithole ukuhlukumeza kakhulu. And ngarealize ukuthi lo myeni angicabanga ukuthi ulo muntu ongithandayo. Abengatshengisa uthando before beka right. Okay, before since besikilo long distance relationship beningakwazi ukuchitha isikhathi eside ndawonye. Yes. But so ikhana uzoqala ukumfunda manje. Yes. Okay. So angicela ukubuyela emuva kancane because ngo-2014 there was a time la esake safika saspend isikhathi khona kakhulu ku-December. Okay. Bayisangilibona at that time. Saspend isikhathi ngo-December nami ngabona ukuthi hayi ngempela kushuthi uyangithanda because senze picnic sashutha kumnandi nje yabo. Ukuthi impela ngithi enye into angangibona ngami ukuthi uyangithanda because wayengifonela ayikho imali mhlawumbe wayengipha yona nobakuthini. Yes. Kodwa kuthe ngo-2015 ngawo-September kukhona uxabana saxabana yezo. Yes. Wangangikhulumisa because iyona nto bengihlukumeza kakhulu ukuthi ube ne-silent treatment. Okay. Ebevesana angangikhulumisi ma ukuthi khona into esixabanisile. Ish. So wathula nje uSeptember wonke. Ha. Asikhulumisani.
Hey ngiyabuza ukuthi lo muntu ngizohlala kanjani nomuntu ongaziwazi ukungikhulumisa isikhathi eside and uyazi phela ukuthi inkinga fanele ni makuwukuthi sinenkinga niyixoxe idlule le nto ungaze kuphela ukusasa ngolunye usuku nibe ningakhulumi ngenkinga. Okay sayikhuluma le nkinga yadlula ngathi mina ngaba nama-doubts ukuthi ngiyafuna ukushada naye yabo ngaba nama-doubts ngoba manje ngiyambona ukuthi angeke ngikwazi nokuhlala nomuntu okanje because even that time wayenento yokungicontrola ngisahlala ekhaya ula eThekwini angitshela ukuthi angingaluki ekhanda akayifuni intombazane elukayo. Okay okwesibili after ngitshelile ukuthi ngikhulelwe wathi ufuna ingane zethu zibe ama-vegan. So njengoba ngikhulele ingane yakhe efunele nami mina ngizoba i-vegetarian. So i-vegetarian umuntu akayidli inyama but mhlambe iqanda uyalidla no-fish but ezinye izinto ezenziwe ngenyama akazidli lezo. So athi okay ufuna ukuthathela isinqumo sokuthi yidla ini noma phila kanjani ngoba nakho kuzojabulisa yena noma ngoba naye uphila lempilo so manje expect ukuthi nawe yiba njengaye. Yes le mpilo akayiphilanga angimthandanga ayiphila lempilo mina ngimthande right eyidla inyama yabo ngasho kanjalo because usithathe lesi sinqumo mangabe sithatha mina sokuthi naye uzoba i-vegetarian nami ngibe i-vegetarian. Sizoba ama-vegetarian mina naye ingane izoba ama-vegan ingane azisondeli entweni enobisi into nje ephuma esilananeni nje angeke zizidle. Okay ngiyacabanga lento angeke zilethe eThekwini ngizophila kanjani lento ngikhulume noma uma waseyazi ukuthi ngikhulele ubaba umuntu o-street ekhaya kwangekho lula kwawuloko ukukhulela nje wangafanele nje azi ukuthi ngikhulele even though ngasengilotshola kodwa kwangekube lula ukuthi azi ukuthi sengikhulelwe vele. Okay atshela uma ngathi ngeke mina angisaboni indaba nomfana yokuqala ngicontrol okwesibili usekuphela inyanga yonke mina naye sikhulumisana sizoqhubeka kanjani into kanjani kodwa siyathanda mina ngihlezi ngabe yini engesikwazi ukuyilungisa like komlomo sekufanele adinga isikhathi eside kanje. Ngithuma ngizoyithini mina indaba yokuthi njengoba ukhulela uzohlala kanjani ekhaya and phela umyeni wakho uthi uyakuthanda ufuna ukuthatha wena uzonqaba umendo ubukhulela ingane yomyeni wakho waphoqa ukuthi angidlule kuloko. Okay ngafika ke eThekwini ngo-October ngifike eThekwini ngaya ku-interview ngabuya. There was a day la kwakumele ngisubmit khona ama-bank statement for izinto zami zasemsebenzini since bengiqasha. Okay ayina ngempela but angilazi iTheku mina angazi umuntu engimazi la eThekwini uyena kuphela uyena yedwa uyena umuntu engicike kuyena nje into zonke angazi kusho iTheku ukuthi imisa kanjani mawuyaphi. Okay so athi angiyowenza i-bank statement e-Bridge City yabo. Ngiwalk ngi-avoka. Okay Ngithi mina angazi avoka ukuthi kukude kangakanani mind ngi-pregnant. I think I was 4 or 5 months pregnant that time. Athi uzokwenza angitshengisa indlela yokuya eBridge City angitshengisa indlela yokuya e-avoka. Mangithi ngiyabuka le distance like angiyazi yabo angakayazi because ngaya nje ngihamba ngemoto ngiya ku-interview ngibuye. So sengimele ngiwalke-ke manje. Walk from Bridge City to Avoka. Bridge City to Avoka yezo. Hayibuza ngathi okay ngahamba ngithe phakathi I think I was approaching bani the apart in the crossing. Ngiyabuza ngeke mina ngiyibona le ndawo kanti kuyikephi ngiyamfonela athi hayi qhubeka uzoze ufike emarobotini aphansi kwebridge uthinti yabo ayangiyaye ngihambe sisiyezwa ngahamba inhliziyo yabancane afika sengiyengezelisa inyembezi because kukude from Bridges to Avoka ngenya more especially emntini okhululeka. Babuza ukuthi lo muntu uyangithanda ngempela wayenza isandla yakhe akanayo imali because uyasebenza and mawubuya futhi kumele uhambe ngenyawo. Mangibuya I think ngagibela naye mase ngibuya because wayevele sebenza lapha ngangifekele khona isizwe. Babuza ukuthi ngizohamba uhamba distance endeyanga wayengangicabangeli. Okay ngempela ngihambe ngibuye. Okay ngempela ngiqala ukusebenza uthe ngoJanuary
January okay umholo wami uqala ne athi imali la ekhaya sizoyihlanganisa. Okay. Imali ethile sizoyisave, imali ethile sizothenga ukudla. Uyayithanda yini wena leyo eshiwo nguye noma awunayo isay awukwazi ukuthi uthi cha angithandi kumele uvumelane nento eshiwo uyena? Ngangakwazi ukuthi no mina ngimhlonipha umyeni wami oqala ekhaya ngangifundisa ukuhlonipha yabo. Ngangazi ukuthi yonke into efanele esho umyeni nami fanele ngabe ngivumelana nayo yabo. So ngilo umuntu ohloniphayo ngiyangingane because I was 21 years. Ayingane ngiyazi ukuthi ngilalela umyeni nami ngenza into akashoyo like yonke into akashoyo ngiyenza. So even lento yokuyeka inyama mina ngafika eThekwini ngingastruggle ukuyeka inyama because la ndlela engazi uthenga inyama awuzothenga amasoya thenga amazamu thenga nje zonke izinto ezama-veg except for inyama akhopholoni akukhobisi akho lutho nje into nenyama ayikho. And njengoba ngithiwa njengoba ngikhulele kuthiwa izinto ethile awukwazi ukuzidla ngoba ukhulela ingane yami evegan yabo. So ngangavumelekile ukudla ubisi mina kuthiwa ubisi mangizodla ubisi angingalidli noshukela. I remember ukuthi emsebenzini bekwenziwa iti yabo ekuseni sifike senze iti yabo. Mina bekumele ngidle i-rooibos ngangishuzela ukuthi kumele ngidle i-rooibos angeke ngidle coffee. And lo rooibos angikwazi ukuthela ubisi kuyona because ngizofaka ushukela. Uthi okay kukwena if uzofaka ushukela then awuzofaka ubisi awukwazi ukuthi angikhala siyamazi umuntu ukuthi umuntu okhulelwe uyakhala noma yini. Okay mina ke ngangile sithi Kathi phela uma ukhulelwe umuntu osuke ukhalela izinto eziningi. Ngahola ke maphela inyanga ngajela ukuthi okay njengahola nami ngizokwazi ukuthengela yonke into engiyifunayo. Noma ke ngivaliwe ke kwezinye ukuthi izinto ezithile awuzidli. So mahola ngitshela ukuthi imali uzoyihlanganisa senze ifake i-account. Sifake i-account umuntu uzozenzela i-step order sakhe. Okay. But ethile sithenga igrocer kuphela kuleyo grocer izinto ezayithengwa laphana izinto engizoyipheka kuphela. Into etake away mina mengayazi because even imali yesinkwa bengashiyeki kule mali lesi uthenga igrocer. Isinkwa bekuthiwa akuthenga uflour mina ngizosixova isinkwa. So bekuya emsebenzini ngisixova isinkwa leso uma ukuthi ngifuna isinkwa ngizosixova nakhona kuthiwa ngizothenga uflour brown. Angizothenga okay ngiyagcina sengithi asithenge uflour brown nomhlophe siuhlanganise khona sizokhoza ukuthi isinkwa semhlophe asikho. So zonke lezi zinto akangekisa zona ungekisa ngoba ethi azikho healthy and azikho good for ingane yakhe. Awunali izwi futhi nalapha. Anginali izwi mina ngivuma lo wakushoyo. Okay. Noma kodwa ngiyamtshela ukuthi ezinye izinto ngekisa zona ngiyithanda because ushukela ngona kagcina senginqobile kona because wayesethi noshukela kufanele sibuyeke eloko sho kancane nje ukuthi ngathi angeke sikwazi ke wona ushukela ngoba kushuthi phela kuzophela impilo kanjani. Mina ekhaya ngithathe zonke lezi zinto ngizidla. Ngithathe ngiphila impilo eyasekhaya and abantu abasekhaya bekho happy ngalento ukuthi wena ngiyekisa ukudla. Okay so ake nangempela into engihlokumeza kakhulu ukuthi ebevesane athule utho ukuthi sixabe angazi mina ukuthi sixabene ngani. Ngibona umuntu ashintshe athula ngakhulumisi. Hayibo. Ngizoyibuza kwenza ngaleni ngimbuze ngenzeni yini engenzile bengihlezi ngikhaliswa ukuthi angazi nomuntu ukuthi ngimenzeni kodwa still akangikhulumisi. Luphela usuku lesibini ngisaqala kwabanzima kwakunzima ukuthi ngiwamkele lo ukuthi kunezikhathi la mina khona angazungikhulumisa. So yaqhubeka lento yaqhubeka ngihlezi ngikhala uthola ukuthi uzohamba ngingamazi lokuthi ukephi. Akukholwa ukuthi nami ngimfonele ngimbuze ngoba phela ulovele ongakhulumisa endlini. Yes. Wagcina kuhamba isikhathi sengiwamkele ukuthi okay asikhulumisane ngekhathi esithile. Ngiyakhala wakusakhona umamezala wami wayesaphila ngimfonele manje nginenkinga la mina makangikhulumisa angazi ngenzeni athi ma ingokukhulela umntanami kuyenzeka ningazwani mhlambe isisi lesisenza leyo ntempo ngempela kwaqhubeka okay waphela uJanuary waphela uDecember uNovember ngaqasha uNovember mina ngoba uNovember December January. UJanuary into eyenzeka futhi sasigibela ibhasi masemsebenzini. Okay. Ibhasi because it was the cheapest. Umyeni wami umuntu ongayo uyayonga imali
and uma ubona ngathi mangaba esebenzisa imali kumina uyayimosha or mina ngifuna ukumosha imali into edayisho kanjalo ngoba njengoba ngiqala uhola ngangingenazi izinto zokugqoka mina ngafika ekhaya abona umusuku uyogana vele awufuki nezimpahla zakho zonke because usuku uzogqoka ngendlela ehlukile mina bengakwazi ukugqoka ukuyithengela impahla angibuza ukuthi mangithi ngifuna ukuthenga impahla ezintsha athi zinani lezo ezigqokayo ziseyigugile yini asaqoki ithi mina lezi impahla zindala ngisuke nazo ngigqonisa intombaza ngidinga ukuthi ngibe nezimpahla ezintsha ngoba izinto ezimbalwa lehlamba kuyingubo eziyi-32 athi yena izigqoka lezo zoyiqoqekayo sasisonta besonta 7 days Adventist. Okay. So laphana esabatheni every Saturday kumele sisabatheni liyana lini uyafuna awufuni you are forced ukuthi uye esabatheni isabatha ngena ngo7 ngo9 izophuma ngabo 5 so ngabo 12 kuba nelunch. Yes. Okay. Mina ngithanga ngifike esabatheni mangibuka abantu bakhona bakwistandard sesiphezulu bagqoka kahle benza izipho benze amakhanda mina ngangi-isolate mina abantwini basesabatheni because ngiyayibona ukuthi angifithi la kulabantu abantu bala bonke ba on point. Yebo lapho wena izinto oyigqokile oqala azinikezi confidence uhleli lapha uthi umobuka abantu uzibuke wena ubone ukuthi angifithi la. Imagine kuzohlala lapho uSaturday wonke akufunela ukuthi ugoduke ngihleli lapho uthothi ngizocinezela isisu njengoba ngihleli nje kanje kuzoze kusha u12 ngithola ukwazi ukuthi ngikwazi ukuyikhulula ngiluleke ngonke after that kuyoze ngiphinde ngibuyele futhi sibuyele entambama kusoze siyophuma entambama ngabo 5 zonke lezo zinto zazingangiphathi kahle ngoba ngangifisa sengathi uyangiphoqa because nami nginayo right ukuhlamba ngo12 mangizizwa ukuthi sengikhathele ngangikhathala ngangikhathala Monday to Friday ngiyasebenza umsebenzi angisebenza unzima sisi onzima because emsebenzini ukukhatha izintambo zami ama-drum isikhathi izintambo zogesi unzima so uyawazi umsebenzi wami ukuthi unzima kanjani and masibuya emsebenzini fanele ngime ngipheke yena akhona into akazongisiza ngayo yena maye emsebenzini uyaphumula noma ahamba ayobona izihlobo zobhuti bakhe because yena naye family la eThekwini ahambe abuye mina ngikhathele ngomgqibelo ufunele ngibuye ngiyohlala esabatheni ngesonto kumele ngiwashe ngiclean ngipheke futhi ngikhulele akazongisiza nakakodwa basanga ngicela khona ukuthi cela ungiwashisa ngoba ngikhathele ithi bengawasha ngangawasha ngere awavuma ukuthi uzongisiza yezo mase sifika lapha uthi we kanti washa ayethi bhayi ngeke mina ngikusiza ubuyele endlini hliziyo yami yaphunga ngale langa because ngangizwa ukuthi kunzima ukubuhluphela isikhathi siyahamba nezinyanga ziyakhula. Yes. January sithe masibuyela emsebenzini ngoJanuary kwaphela amabhasi because besigibela amabhasi sigibela ngomovie part. Yes. So njengoba sisave imali okay akube nemali e1500 athi yena ubeke ebhuti wakhe ukuthi aphe ubhuti wakhe enze i-license ngoba wayenze learners license. Yeah. Sibeke la phansi koma trust wethu yezo. Yes. Kuhambeke kuphele amabhasi kuthe angazi masipala wenze njani kufanele sogibela ama taxi. Yes. Mina mangazi athi okay nkosikazi asikhiphe imali mhlambe lisebhenki bese ibeka wena uzogibela i-taxi ke or mina ngenze njani. Into sasiyenza sasigibela I think ngo8 rand usibeke crossing from a crossing sizo emsebenzini ngeenyawo. Bo imagine ngoJanuary I think ngase ngino 7 months. Ngase ngino 7 months pregnant. So besivuke ekseni kufanele ngivuke ekseni because emsebenzini ngingena u7 kufanele ngivuke ekseni ngivukele ngezoshothi ngiyavukela bavuka mina ngizolungisela yena ngilungisele nami yena akhona into azongisiza yena uzokwazi ngithi baba namanje sengwathilile gezi akasho ukuthi mina manje ayina yini ubuyendlula uthi mina ngenza konke la endlini yini umuntu osekhule kakhulu mina mncane mina ngo94 yena ngo91 Okonakelephi yabo mncane kodwa nje uphile angazi indlela wayephila ukuthi because that time I think 23 or 22 ayisayengane wasayena. Yeah. So ngisihambe ke imlo fanele sivuke siye crossing
sisuke ecrossing nantambama mangiphuma emsebenzini 4:30 sizowalka from Avoca to crossing. Imagine into lo distance ngakanani. Ngize ngidumbe inyawo uthola ukuthi inyawo zibuhlungu. Akusahambeki uzongitotobisa sihambe yena sizosiyofika kephi la lasogibela khona sibambe itaxi khona. Kangibuza ayikho yini imali yokuthi ningagibela noma ikhona inkinga manje ibonakala ngathi nizoyimosha. Inkinga ukuthi sizoyimosha ngoba phela imali ikhona ebank. Angithi thina bese imali mayifika senze half enye ebank enye sengukudla. Okwakwenza inhlozo yami yabuhlungu kakhulu noma bengafuni ukukhipha nemali esebank but ikhona imali yayise bantu kwambhede ibekile angazi ukuthi ubhuti wakho wayicabanga ukuthi uzoyenza nini license wayethi uzomnika ngaleso sikhathi omnika ngazo wayengathatha ngisho 100 rand kuleyo mali athi ukosazi wami uzogibela mina ke sengawokha ke mina ngoba yena futhi ukhulelwe wayengangicabangeli yabona indaba yokuthi ukhulelwe mina ngangingakujabulela ukukhulelwa because yonke into ngangizubunzima kuyona physically na emotionally because ngalezi khathi suke ngakhulumisi ngazo kuyazwela kube enhlizweni yami ukuthi noma ngiyayibuza usuke sengimenzeni ngalesikhathi engangisizi uyadinga usizo umuntu uyadinga ukufila ukuthi uyathanda umyeni mina ngangaboni ngangokodwa ukuthi uyangithanda because ayikho into wayengenzela yona ephathekayo la mhlawumbe yathi ngikuthengele into ukuthi thina mawukuthi sothenga bese senze grocery eqondile phele kanjalo sakwenza ke lo ngempela kwadlula siyaphela inyanga I think waphela u3 weeks ifika kungasonyanga agcine sebuyile amabhasi sihamba lo 3 weeks wonke ngiwalk hayi nangempela waqhubeka kuloko kuvuka ke lokho umuntu manje ukuthi simanje singakhulumisani kunalowo amamuzi okumane ngakhulumisana ngiyamtshela ukuthi mina mama ngiyithanda lento oyenzayo lento oyenzayo iyangilimaza because mina kusuke ngingazi ukuthi konakele usuku ngasangikhulumisi uma ngabe unenkinga nomuntu uyayikhuluma ukuthi fanele mina ngicabangele ngikhale ngiyibuza ukuthi kanti ngonini ngoba masefuna ukuba right futhi ngibona ngayo se right okay kuthe ngoma yashazala ingane ke ekuzale ngale impilo yaqala abawesi because ufanele sitholele ingane crash saqasa ngayithola crash eduze yes and lengane izohluka ngale ndlela yokuthi izohluka lengane ngoba phela weekend yathi fika mina anginayiseki kulengane njengewizele nje kahlahle yonke into ezokwenza kulengane into eshoyo yena oyinale igama lokuthi ke kugcina izwi lakhe la endlini ngoba uyena indoda la endlini so esebizele ingane athi masiyamsoyisokisa I think ingane yayino 3 weeks lapho angakapholi kahle because angithungiwe ngisho uthungu fanele sihambe siyothola isosokisa ingane no3 weeks yini le jahela ngakuthi lengane ngeke izikwazi ukulinda izikhule because umuntu beliyasona mina kanani athi ngoba ngisho njalo mina sizokwenza onele into ukuthi yonke into ayine show yena akekho umuntu ongayiphilisa ahlahle ngoba ungathi umuntu lo nepower enkulu ukudlula wonke umuntu ngempela sihambe singane sasise Arkhipani sibuye ayena ngempela ingane angavumelekile ukuthi idle ubisi idle yonke nojabe sengichazile izongcela ibisi lami until izibe no 6 months njengavela la clinic kusho njalo hayi kufika isikhathi sokuthi ngiyemakhaya ngimaternity leave so ekhaya bathi ingane ingamuza ingane oqala fanele ukahlahle uzalele ekini so mina angaze ngibe ngiyathatha leave ngalelo suku ngangideda ngalo so kwadlula amasonto ngihamba ngaye emakhaya uma wathi fanele ngabe ngibuyele ekhaya lokho zange kumphathe kahle ukuthi mina ngibuyela ekhaya lami angiyikhaya lapho because ekhaya emakhaya ethu ayengaqoqanelanga kakhulu yabo mhlawumbe kwakuhama esinyisigodi kodwa sisendaweni eyodwa okay so ngihlale ekhaya bafike bahlukumeza kakhulu ngendlela engafika ngiyona because ngangiphelile emzimbeni ngangiphelile because kwakunzima ukuthi ngisamukele sonke lesimo hleze ngilala ngikhala ngala ngizidla izinto efanele ngabe ngiyazidla kala so kwakunzima ukuthi ekhaya bamukele lokho bangidlisa yonke into so basikhuluma la efonini uzocasukela ukuthi mina ngiyazidla lezi zinto mangifika ekhaya yes okay so yena impela udlule lo nyaka loyo uthe kulo nyaka lo I think ngane nangayo
Waqhubeka ke siphila kanjalo nami ngaze ngasamukele leso simo sokuthi kuneyikhathi la sikaze ukukhulumisana khona ayikho into mina manje ngenzela yona uma ngabe ufanele ngaba uspend imali kumina iyamosha leyo mali le ebala ngisho ngisengimcela ukuthi cela ungithengele ukuthi angibuza ukuthi awuyithengele ngani ngoba nawe uyasebenza kanjani ngoba imali yethu siyisebenzisa ndawonye futhi wena ungishayela nanomthetho ngemali yami. Kwahamba lokho kokuthi angishayela umthetho ngamtshela ukuthi akona ndoda ngeke ibhlungu lengiphikisayo mina ngazi ngisho ukuthenga iapula angikwazi ngisho ngizohalela ama chips mina ngeke ngize ngiwathenga because ngisuke ngenawo ngisho 2 rand. Wangiduba ke wathi masi imali yakho uzoyenza into yakho nami akekho umuntu ozobuza omunye ngemali yakhe. Okay. So shuthi nami ngizoyenza ngizosebenzisa indlela engithanda ngayo naye. Lo wangishaya ke cause bithi gross amanga biphela ngithenge mina bengithenga igross amaphela inyanga bengingambuza ukuthi wenza so sangivumelana ukuthi yena uzothenga umuvo mina ngizothenga igross. The rest kasazi ukuthi ubani uzoyenza neyakhe imali uyayibeka owenzani. Yes. Angempela kwaqhubeka kukanjalo. Engicontrola ke nokuthi nginga prevent yes. Ngingacwangisa ukuthi ngibe neningane. Ngakhulelwa ingane yesibili. Okay. I think ingane yami leyokuqala yayino 1 year 7 months. Isacela ibele. Ngaphinde ngakhulelweni. Isimo saba wese umthwalo usongaphezulu ingane sezuthu. Okay. Uthe ngo-2017 kusenzeka lesimo sokuthi asikhulumisani ngelinye ilanga ke sahlala I think kwaphela 2 weeks singakhulumisani siya esontweni siyakwenza konke kodwa nje asikhulumisani ebhedeni kube senaloku kuvele agudle uthola ukuthi uzolala ku-edge yombhede ngoba angazi sixabene kanje because mina ngibelieve ekutheni umuntu makhona into emdlala akasho ukuthi sibanga ngazi ukuthi sibanga yini. Yeah. Okay ngoba sengiadaptile vele ukuthi asikhulumisani ngezinye izikhathi so mawenzela izinto ngalesikhathi ningakhulumisani uyazithatha bupheka mhlambe umpakele uyadla akukho bengamenzeli kona ngiyamphekela uthola ukuthi sometimes akazi ukufuna lokudla uthola ukuthi uzonika ikhanda nje ukuthi mungamhambisela ukudla athi kanje ikhanda ukuthi akakufuni ngikubuyisele etafuleni ngikubeke. There was a time nje ngangimayelele impahla zakhe ukuthi uzoqhubana mina bengibenza konke ke ezumuntu wesifazane ngiphekela ngimayinela ngimenzela yonke into uthola ukuthi uzothatha impahla enga-ayiniki wardrobe ngoba ufuna ukugcwalisela mina ukuthi ngimayinelile mina ngiyamenzela yonke into akazi ukufuna lokudla kwami asikhiphe impahla eyishwabene wardrobe aqoke zona ngoba nje unalento emcasula engayazi angafuni ukuyikhipha. Okay, so there was this incident ekwazi kwashona uma wakhe kuyona okay singakhulumisani kunjalo shuthi angazi sibangeni la etafuleni sasimela etafuleni so2 angisakhumbula ukuthi yini la eyazi ukuthi sikhulume njengoba sikade sithulile ngithi yenza ukuthi sikhulume shuthi ngamphendula kabi mina. Yeah. Ngamphendula kanti ngizogoba kanje wangivusa ngempama kanje yezo. Wangivusa ngempama kanje ngishaya. First time ekubeka isandla. Yes, first time. Mangivuka lapho nami ngaphindisa impama. Ngamshaya. Sho ukuthi ngesashayana kanjalo. Ngagcina phela sengiyiprotector mina because vele umuntu wesilisa unamandla ukuthi because how uyaphindisa asiyakushaya ke. Wangempela ake nami ngakhala ke shuthi siswakhe ehlala next door ngaphuma ngamemeza siswakhe ana ngempela wafika wakhuza lapho ngase inhliziyo yami yababhlungu ukuthi lo muntu sonke lesikhathi besingakhulumisana manje usenerate ukumbeka isandla ngashela ukuthi yazi ngiyaphuma ke mina manje kuyomshado ngoba phela mina bengiphilisa kabuhlungu umuntu sonke lesisikhathi ngibekezelele yena ngenza intando yakhe mina bengaluke ekhanda bengadla ukudla zimithi izinto bengazenzi yena engekho nokodwa yena akwenzayo ukutshengisa ukuthi uyangithanda noma uyangikhathalela ebengangithenga ngisho sweet njengosithanda sakhe kodwa mina ayikho into ebengamenzeli yona yini ngayibuza ukuthi yini engisengizoyihlalela ke manje ngoba phela ubuya angakhulumisa nokungikhulumisa uye sengizoyihlalela mesizongibeka nesandla ngathi sathi ukuthi ngiyahamba yezo uqala ngathatha ongacela uTedezi emsebenzini ngathi ngemakhaya emakhaya ngangithi ngiyoshiya ingane kuma
ngibuye ngimangibuye eThekwini ngihambe ngiyoqashela ngihlalele ngedwa. Okay. Ngithe mangifika ekhaya kwathiwa mntanami phela ngeke uhambe kanjalo. Ngeke mina athuma ngeke mina ngigodla ingane ka yasemzini. Emzini bengazi. Asihambe siye kumamezala wakho siyombikela lo daba. Yeah. Okay. Uma umamezala wami wayegula enesifo sashukela yezo. Okay. So ehlala avukela ushukela ehlala umvukeli. Yeah. So Thomas safika ngekho right. Yes. But wayehamba egule ehamba yabo. Masifika sibike udaba ukuthi kukanje kanje. Uthi abafonele umyeni wami ngempela ukuthi uconfirm yonke lento esifike engifike ngichaza. Yes. Amafonele umyeni wami, okay, before that umyeni wami ngithe ngisendleleni mina useyangifonela uyangincenga uyaxolisa ukuthi angibuye ngingasaya kuma wakhe. Okay. Ngivele ngisale singibe ngathi ngiyobabona ekhaya ngibuye. Mina ngangafika ngakakhuluma iqiniso ekhaya ukuthi mina into ebengibuyisile yile. Ngoba vele sengifuna ukuphuma vele kulomshado akukho mnandi. Yeah. Ayina ngempela athi yena efonini koma cela abeze la eThekwini izokhulunywa la eThekwini lonke. Ayina ngempela sihambe ngibuyele ekhaya noma kube kusukuthi ngosuku oluthile vele I think okuzoba iSunday because manje ngangibuyele emsebenzini. Yes. Sigibele size eThekwini. Asifika eThekwini uMave labe wes. Ish. Agule umamezala wami agule. Utheme egula nomyeni wami sisengisebenza ndawonye waqoleka emsebenzini for the first time because kushuthi mangaba yena stress kakhulu uyaqoleka into engangikabhathi wayiqoleka ukuqala. Yeah. Basangani ikhanda ngalawo mawaqhika lawo uyaqoleka emsebenzini. Samthatha samisa esibhedlela. Basifika esibhedlela ngalawo mawake esibhedlela eMagandi kokwabo bothume emikanje yilapha sabenganyame sishike noma wami ekhaya. Into ngistress jena ngalelo suku ngikhala ngingazi ukuthi ngizothini. Ngizama ukufonela sisi uma ula esibhedlela uyagula nangu nobafathu la esibhedlela nawe uyagula. Angisazi ngenze njani. Hayi nangempela ke bagcine seadmitwa aphuma umyeni wami asaluma. Agcine sephumile uma esibhedlela naye abe ngathuba ngcono. Kanti uzophinda abuyele futhi esibhedlela agule kanti uzogcina seshona. Ushona the day washona ngayo kwakuyimina nosisi wakhe. Mina nje umuntu wagcina ukubaba uma umina nosisi wakhe washonela ephambi kwamehlethu. Yeah. Samhambisa wayobekwa la masivuke ekseni silele khona kwathiwa akasekho. Ish. Into zabawesi. Cause kwamele sibele emakhaya ke manje semncabeni. Ayisazokhulunywa ke lento sizokhulunywa kanjani because umuntu useshonile and vele ke manje ngeke kusakhulunywa indaba zethu ke manje simo sesikanje. Yeah. Shona mama kufika emakhaya wangcwatshwa ngempela wadlula kodwa kwaba nezinkulumo zokuthi uma nje ngishonile ushone ngenxa yami. Oh. Mina ngilanda uma wami ekhaya ukuthi siyohlasela umakaba umyeni wami ukuthi agcine sekhushukela ushukela washona. Ish. Lezo zinto zange zingihlale kahle ngaze ngambuza naye nawe umucabanga ukuthi ngempela uma ushone ngangiyisola ngihlezi ngikhala ngicabanga lento ukuthi kusho ukuthi mina uma akasekho ngenxa yami because izinto ekhulunywayo ekhulunywa hayi ngake saqhubeka kodwa ke saphila khona kunjalo. Wazalwa ingane yesibili thenzelwe ingane yesibili. Akukho mnandi. Ayikho into emnandi sisi kulo mshado ayikho into ushukela nje. Ingazi imbini ama responsibility ayanda izinto zokugqoka izingane kwakunalento ukuthi esabatheni uChristmas nje ayithengeni impahla za Christmas ingane Christmas of celebrate. So mina kumele ngiyibonile mina ukuthi izami ingane izigqoka ngoChristmas because azikho allowed ukuthi igqoke izinto za Christmas. Yo. Impahla nje ukuthi athi babazo hayi izithengela impahla cha ngibe kuyimina ngibona ukuthi ngenze njani mina. Yeah. Okay kube u21 la wazala khona ingane yesibili wababa khona phelelwa umsebenzi. Semephelelwa umsebenzi kwashona ugogo futhi wakhona futhi. Okay. Uthe ushone ngisaqeda kuteta. Anyanzela ukuthi angihambe yokotiza futhi emakhaya. Yokotiza impela ngilandi nengane encane engake na I think ayina 2 enye ngala usana fanele ngishone nazo emakhaya yokotiza. Abantu bembuza ukuthi
uhambe buya kanjani ngoba phela awukho sesimeni sokuthi ngabe uyabuya uyokotiza ngoba phela unengane incane. Ayina ngempela siqhubeka umsebenzi sihlale because vele angizobe sekusengise livini vele yalengane incane. Sihlale semasihlele livini ubuye nambele uphele lo msebenzi naye sisesihlele sokuthula emakhaya. Sihlale la emakhaya sihlale ube nento ukuthi abuye ebusuku. Okay. Ahamba abuye ebusuku. Ngibe nezitshala zami ukuthi hayi ngeke kushuthi khona into ayenzayo lo muntu. Yeah. Ngingene efonini yakhe. Ngifica naye phela ukuthi khona into ayenzayo. Angidinwe ngikhulume naye. Ngiyenza nje mina ngibhizi ngiyakotiza la kini ngibuyele kini ukuthi ngizokotiza wena ubhizi. Unamantombazane kanjani uyenzelani yonke lonto. Angisakhumbula ukuthi ke saxabana phela lapho kodwa ngagcina sengithi mina ngiyahamba ngibuyele eThekwini. Ngoba phela mina ngeke ngihlale la kini ngihlalele ukuba umakoti wena ube ubhizi nabanye abantu. Yeah. Ngakhuluma nentombazana ngayitshela ukuthi lo muntu lo wenenza lento enenzayo naye umyeni wami ushadile. La ngempela ngibuye ngithi sengisendleleni la eThekwini sihambe sixabana efonini kuWhatsApp sihambe sixabana. Kube negama exabaneni kwethu engilikhiphayo mina engibona ukuthi laba wrong. Okay. Ngathi mina nomndeni ngabani indaba into enikhohlakele kanje. Yezo. Athathe le message ayisendele osisi bakhe. Yo. Ukuthi mina ngithi umndeni wabo ukhohlakele. Ngithe ngifike eThekwini osisi wakho nomunye wangifonela. Wakhuluma washo yonke into ayithanda ukuyisho eyayizongizisa ubuhlungu. Ongizisa ubuhlungu nawo konke into enwayizisho yikona lokho ukuthi thina singenamanje kungenxa yakho. Imagine ukuthi lelo gama lingena kanjani kimi because mina nomamezala wami sasithandana wayengithanda umamezala wami. Wayengithanda ngandlela ukuthi akekho umuntu owayengazi abona ukuthi umamezala kimi. Futhi ungenzi nawe iphutha lokufuna ukuthi ngenelele akhuze ezintweni enibhekene nazo. Futhi ungenayo into ongafisela ukuthi ngifuna ukuthi ashone. Wangazona injongo zami because mina before mashone ngaze ngacela ekhaya ukuthi sibhuti asihlanganiseni imali ngoba uma uyagula emakhaya simqashela umuntu ukuthi because wayihlala nezingane zakusisibaba simqashela umuntu ukuthi akalekho ahlale noma kokuma kugogo yabo. So amanzi akhiwa kude because amanzi ayibuya ngaphumi kompompo uthola ukuthi uma uzowalk distance egule njalo ayokho amanzi abuya washele lezi ingane. Ngavela ne-idea ukuthi mina asiqashe umuntu because vele sonke sisebenza umuntu ozohlala nomamezala wami ekhaya. Yeah. Hayi nangi basathi ngasivumelana ngalokho simane siloko sifaka imali makuphela inyanga. Imina ngashiya umuntu ngigodukile kungazi ngiyelivini mina. Ngashiya umuntu uthi lo muntu uzohlala noma engichaza ukuthi mina noma sasizwana. Uyazisa ubuhlungu manje masuzwa abantu bekusolela ukuthi wena sizathu sokuthi umama azashona. Ngingenxa yakho. Ish. Engingakhala ngathazini ngiyahamba ngoba lo muntu uyangidayisa njengamanje. Oqala ngithanda ziningi izinto mina engicomplaina ngazo kuyena. Ngihleli nje la ngoba phela ngihlela ngazi. Ahlahle mina ngabe mina kade ngahamba la kulo mshado ngoza ayikho into emnandi ngawo. Akabonisa ithando futhi uyahlukumeza. Yeah. Zonke izinto azenzayo akukho okungijabulisa okuwese okungizisa ubuhlungu. Yeah. Okay ngithe ngifike eThekwini ngathi ngiyahamba. Khona sisi wami wayehlala eGoli. Okay. Ngipakisha izinto zami ngahamba. Ngabuye ngaya kuyena eGoli ngathi ngifuna ukuhlala lapha eGoli nawe ungizamele indawo. Ngehlahla ngangisanga njani ngelive ngahola iUIF ngafika ngaqasha eGoli athola iroom ngaqasha. Isiphoje kakulala kusona kakulala isicameni sesiphoje nalezi ingane zami zowu2. Kanti ngephutha ngihambe njani qoqa izinto zami ngizohamba nesitifiketi sakhe sama-matric. Okay. Ngimbhale ngitshela ukuthi ngihambe nesitifiketi sakho ngizozama ukuthi ngisithumele. Abuyele eThekwini. Athi mefika eThekwini athi why uhambe nezingane zonke mina ukushuthi ungishiya nje ngingenalutho awusashi nengane yodwa ngicela unginikeze ingane eyodwa kena ushiyeke neyodwa. How? Uzoyinakela kanjani ingane umuntu wesilisa? Shuthi ke phela uthi mina ngingabi nangane. Kube wena umuntu ohamba nezingane zonke. Ufuna hamba kodwa ushiye ingane yami nginikeze ingane eyi1. Nayiconzulelana manje. Sengimele siqinzelelana. Lengane ina2 lenye isasanda kuzala I think yayinezinyanga. How Jesus. Ngithi mina it's fine ilandi ngizonikeza ingane.
Okay, agibe athi yena okay uyeza la eGoli. Yeah. Ngithi mina okay ayifani ngafika. Mayifika la eGoli afike mina afikele la kuhlala khona usisi wami mina ngihlala emqashweni. Ingane yami yayidlala lapha eminyango igqoka ipampers I think igqoka ipampers neshort nje. Wathatha ingane lapha emgaqweni wahamba nayo. Wafika washo nje ukuthi mina ubaba walengane ngihamba nayo. Ingane mina ngi-expect ukuthi mayifike lokho uzofika sikhuluma kahle ngiwashele ingane ngiyile khonje ngiyipakishele kahle izinto ibuyele nayo emuva. Ngiphela safanele sikhulume lento because angeke ngivume mina ukuthi ingane yami ngempela ihambe. Ingane no2 years lencane. Uzoyinakekela kanjani lengane? Umuntu wesilisa. Ayina ngempela athi masihlangane nendaweni ethile space nje esizohlangana kusona siyokhuluma lento. Sihambe masifika khona athi ke ngihamba nginikeza ingane eyodwa ngithi mina okay asibuyele endlini kwaphela kufanele ngiyipakishele ingane uhambe nayo kahle ukuthi uzobe uyithatha emgaqweni uhambe nayo. Yes. Athi yena akabuye endlini yena uyahamba manje akazulala la eGoli uzothatha ingane yakhe uyahamba ngiyeke athi mina sibuyele nginikeze isitifiketi sakho akafuni nje kwanto ezomyisa endlini. Ngitshela ukuthi waphuca onganqaba mina ngengane ngathi mina ngeke phela uthathe ingane kanje. Nganqaba nayo ngayithatha ngayigona usisi wami wayebelethele incane ingane. Wathatha le ngane incane usisi wami wahamba nayo. Esitratweni nje emgaqweni ngitshela ukuthi ngangikhala ngibhekele wabehamba la ebhekele lengane ngibelekele endala mina lencane. Esitratweni nje abantu sebebuka thina ukuthi ke nawo basesiphucana ingane emgaqweni. Wahamba nalengane eqeda encane isanceliwe isenezinyanga inceli ibisi. Athi anginankinga ngizombona ukuthi uzoyidlisana uzoyiqokisa ngoba lengane inceli ibele kuphela. La ngempela sihambe ngibuyele endlini ngikhale endlini ngifike ngikhale because ngicabanga lengane yami esesukile kumina nalendlela kahamba kaphezela. Ake wasifike mangifike endlini ngikhale ngizwe sokuqoqozisa swami athi hayi umuntu wakho nawe uyafona la. Angisabambi inciko zakhe vele mina. Athi cela imphendulo ngiye ngakhuluma nawe uthi ufuna ukuya azoxolisa nilungisa izinto. Okay. Ayina ngempela ngigcine sengehlika nami ngehle ngimxolele okay afike athi hayi ngiyaxolisa ngaso sonke isenzo sami nami ngokuthi bengirong ngiyakuthanda nengane ngiyithanda sibuyele eThekwini sibe right. Yeah. Hayi nami ke ngangithanda kumina nami. Osiyami. Ngagcine ke sengithoba ngibuyele emuva vele sabuye sazoThekwini. Asifika la eThekwini hayi akuphelanga ngisho yangazi ukuthi ngiphela ngisho inyanga. Umuntu waqhubeka la begcine khona. Uya saqhubeka vele nalempilo bengivele eyiphilisa yona engekho happy ngayo. And ngase ngine depression ke manje because wayenganginaka attention. Uthola ukuthi kuzophela inyanga mina nasithananga asikhulumi asithi uthi mina ngilandeleni wewedwa nje uqoyo ubhekene nezingane njengamanje akusizi lutho akathi wayengisiza ngokuthi sihambise ecrash ngoba babuthu bebancane bothu basihambisa so2 ecrash ngibuye ngiyilande mina ngoba ngathi angibuya kuqala nomsebenzini. Kodwa ekudleni nasekuyigqokiseni nasekuthenini imina vele ofanele ngiyibhekele mina vele umuntu wesifazane. Ekubuyeni kwami eGoli ayibo ngabo ukuthi izinto ziyaziba wesi manje lo muntu akanaso isikhathi sami akatshengisa and enye into engafactor because nasemsebenzini nakhona ngakungaphathekile kahle. Ngangine khona usupervisor wami wayenenkinga nami. Okay. So nje ngangine depression I think there was a time la ngaquleka khona. Ngaquleka khona kuloku ungakhulumisani ke sikwethu ngaquleka ngabona ukuthi why ngathi mina why yini engihlalise la futhi why ngibuyele ngaseGoli because ngilo ngibuze lo ungibuyisele ngeGoli makuukuthi usezoqoba ungiphilise lempilo le. Yeah. Ongiphilisayo. Okay athi alekhunjeni mangeke ngitshela indaba ukuthi ngiyahamba uzoncenga ngenze ngithi ngibe right. Okay this time ngiqulekile sho ukuthi angazi ukuthi ngangiqoleke ehlobo luni because ngaginqeka but ngangimuzwa ukuthi wenzani. Yeah. So wangiphampa la sifubeni wangiphampa ngaze ngaphaphana. Ngavuka ngakhala lapho ukuthi sekuzofa kushiya izingane zami futhi ngishela lo muntu. Wayekuze kufikelele kulesi futhi ngaphinde ngathutha futhi ayisithwala yami ngahamba ngathi ngoqasha futhi. Sengithutho kwesibili ke manje. Yeah. Ngawuthola indawo le eNanda futhi. Ngangithi ngicashileke lapha. Okay.
ngahlala khona mangihambile akayihluphi nokuthi angifuni okanye athini uyayithulela nje ayirelaxela aqhubeke nempilo. I think ngihlalile khona 2 weeks wathi sekwangifonela wangincela mangihambile bengafika ngiqome la ngifike khona bengifika ngihlale ngibe naleso stress ke nalokuthi sometimes ngiyamkhumbula nalokuthi awungilonely yabo and yimina nalezi ngibuka nale situation engihleli kuyona la angithandi nami kodwa ngithi ngithatha lesi sinqumo ngoba ngifuna ukuphuma kuyena yabo. Hayi sithe masifika emqashweni ngathola indawo ngahlala ke nezingane hlale khona 2 weeks wangifonela wathi ucela ukuthi angibone sizokhuluma lento. Yes. Hayi nempela mangifika uthengele iring ngathi ngithenga angisakho sho ukuthi iring wayithenga before noba after ngihambi athi asihambe ucela ukungikhipha for the first time ucela ukungikhipha manje njenge ngikhipha akangikhiphele restaurant ungikhiphele epaki safike sahlala epaki sakhuluma ke waxolisa uyangithanda nezingane uyayithanda angathanda ukuthi ngimshiye. Okay ngamxolela ke wangifaka leyo ring leyo yeso ngempela sabuya asikaze sihlule restaurant ukuthi okay sizodla sizothini into engikhumbula ngathi ngathenga ice cream iyenzani kanti le mali ekuyini ngisave mina ngangisiza ngayo ekhaya abantu ababesokola kakhulu bengekho umuntu osebenzayo ekhaya kahle so bekuye ukuthi makukhona isidingo ekhaya mhlambe ngibaphi lo mali le yena ngazi ukuthi wayenzani. Okay Kushuthi wayegcina because there was a time la wafuna ukuthenga imoto khona kodwa imali yagcina isilahlekile because there was a time la wayelahlekelwa waphelelwa umsebenzi khona kwaphuma izimali zakhe zokuthi kade sebenza. Yes. Lezo imali lezo azangithi ngisweet kuzona mina lezo kodwa unkosikazi wakhe ngisho unkosikazi wakhe mina manje angazi ukuthi ngigqoke lezi ba ngoba ayikho leyo impahla yokugqoka wake wathi wangithengela yona mina into yena ebengenzela makuukuthi siqabene ufuna ukungibuyisa uthola ukuthi uzothenga mhlawumbe lokho akafuna ukuthenga okuncane just ukuthi mina ngixole ngibone ukuthi hayi asibuyelane sibe right yabo. So ke sabuya ke lapho kulo lapho sithi besiphumile sabuya saba right saba isikhashana ngo2020 la isigameko esikhulu esako 2020 ngo2020 kwenzeka izinto eziningi because ngase ngibona ukuthi akasangifuni lo wangempela uyangitshengisa ukuthi angamazi nokuthi wayeseqonyiwe noma kwakwenzakalani because amafoni besinga umunye bangasethinti ifoni yomunye angazi ukuthi kwakwenzakalani because unyaka nje ngo2020 uqalile emva ukuthi sengibuya lapha kwesibili angihlezi ngiyisola mina mase ngibuye kwesibili emva ukuthi ngithi bengithathe isinqumo sokuthi ngiyamshiya mase ngibuye kwesibili ngihlezi ngibuya sengiyisola ngo2020 ahlale sihlale ngithi mina ngicela ukuphuma kulomshado lo ngoba lo mshado unzima awungithandi because bese sihlala ngathi ngangazothi ngiyiklina la ekhaya noma ngizothi ayukho besikwenza ebhedeni akukho besikhuluma umuntu besephila impilo yakhe nomunye ephila impilo yakhe ngathi mina sizohlala kanje kuze kube nini waphela manje ungathi mina nawe sishadile wagcina nje ukungithinta ngesakho isandla ngize ngimbuze lo mbuzo njalo why ungikhulumisa abuzena ufuna ukukhuluma ngithini yini le ofuna siyenze ongayisho kufanele ukuthi senzeni. Ngabhala incwadi ngambhalela incwadi ngathi mina ngidecide ukushiya ngempela ke manje sengoshiya kwesigaba manje kwesithathu ngithi impendulo yakho oba ukuthi xa ufuna ukuhamba ushiye ingane zami lapho ngase ngidecide ukuthi yazini ngiyamshiya ngempela ngoba ayikho into esiyenzayo together mina ezabantu abashadile. Okay kwahlaleka ngangiplan ukuthi ngizomove out makuphela inyanga sengibhalela incwadi ngamala sesihlukene kahle sesihleli nje mina ukuthi ngilinde ukuthi makuphela inyanga vele nawe unikezele ukuthi ufuna ukuhamba ushiye ingane zami yabo. Okay kufika umunye umfana emsebenzini ngimqome lo mfana angishele ngimqome yezo ukumqoma kwami ngifuna into ezokwenza ukuthi lo muntu wesilisa othi umyeni wami izomcasulela ukuthi angizonde. So ufuna ukuphuma kuye ngifuna ukuphuma kuye manje uthi unalento engqonile ukuthi
angimkhiphe ngomuntu angimkhiphe ngomuntu ozwenza ngimkhiphe angifuna ukumlimaza kahle ngifuna into ezomenza ukuthi akangizonde angasafuni ngiyazi umuntu wesilisa mangaba umjolelile uyakuzonda obviously uhlela zokuzonda and mangabe sengizondile obviously abanye bayabaxosha abanye bayababulala abanye benza izinto eziningi mina ngifuna lento leyo ukuthi ngifuna ukuyiphindisela kulo muntu akaze nayo lobuhlungu kade ngidlulisa bona yonke leminyaka ngifuna nokuthi futhi ngiphume kuyena ngithola umuntu abona akasazokwazi ukubuya zoncenga vele ngoba vele sengiphumile kade ngimane ngiphuma ngibuya abuya ngincenge ngibele ngoba vele bengenamuntu ngaqoma ke emsebenzini ngangafihla ukuthi ngiqomile ngoba vele ebenganginaka benganaso nje isikhathi sami wathatha isikhathi ukuthi anotice ukuthi mina ngiqomile ngoba bengifona mina ngifone khona la endlini akanginanga vele uyinakela ifoni yakhe uma ngalala ngifoni yakhe akekho la endlini akizombuza akekho uzombuza futhi so kuhlaleke kuthi ngelinye ilanga ngangiyotesta ngiyenza license okay so athi yena uzophelezela nezingane that time I think wayengasebenzi ngaleso sikhathi leso ayengiphelezele kwakhe sithi sila endleleni kufone lo mfana lo othandana nami ngitatazele mina ngibokutshengisa ukuthi angifuni ukuthi ayibone le call le engenayo kanti uzoyibona abuze ukuthi ubani lo fonayo angazi ukuthi ngimseve ngabani ngithi mina ulowo muntu lo fonayo agcine okay sihambe kanti sothi sila endleleni a check i-password yefoni yami yo ukuthi kanjani hayi sihambe sifike masifika laphana ngiyami ngiyotest athi yena angishiya ifoni ngithi nayi ngishela ifoni athi yena ayishiya ngizotesta kanjani ngiphethe ifoni nana ngempela ngishiya nginankinga ngithe mangihamba ushiye ukuthi ashiyeke avule ifoni yami abheke yonke into ukuthi ubani lona kade ekhuluma wayebe ngade ngi-react kanje afunde yonke into esasikade sikhuluma yonke into esasikade from ekuqaleni I think inyanga yaseyiphelile nginalo mfana abheke konke mangibuya ngibuye testing singene ngempesiyami athi yena yazi ngibonile zonke lezi zinto obozenza la fonini yakho ngithi mina vele kunjalo angithi mina ngicela ukuthi asihlukane ngoba ngikhathele impilo ngiphilisa yona angizuyiphika noma into ekwenile iyona futhi angixolisi ukuthi ngikwenze ngamabomu ngiyahamba angithi ngitshelile ukuthi ngiyahamba wena wathi ahambe shingane zakho ngihamba ngempela ke umfana wangaba yile ndlela expect ukuthi kuzoba yona ukuthi adini mhlawumbe angishaye or enze ini avesana umfana axolisa athi ngiyaxolisa mama ngicela ungayenzi lento yokuthi uhambe ngithi mina usakungangaki mina ngixolela sekangaki mina ungilanda la ungilanda khona ngixolele ukuthi sizobuya siqala impilo kabusha uphinde wona ungicindezele wenze zonke lezi zinto zenzayo why manje abana sisinqome njengongibona nginomuntu ngenzela ukuthi ungabisana banayo chance yokungena izinto zawawe esikhozi wavele waba ne depression straight engikhalela mi okwengane ubona umuntu emekhalela engale encane ihamba because njengithi wayesebenza noma ngasebenza ngisakhumbula noma wayesebenza noma engasebenza that time ngikukhumbula there was a day nje ngangiye emsebenzini kumgqibelo yena ebuya wayesebenza because wayesebenza ebusuku nasekuseni ebuya ekuseni ezendlini wahlangana nami endleleni wakhala mi inyembezi amakhalane bebuka ukuthi hawu waze waheza kunobukhaliswa yini wancenga wathi ngijike ijike ngibuyele endlini ngizo axolisa wayixolisa wayihlezi into exolisa athi okay it's fine ke uzosithanda sobabili kodwa ngicela ungahambi ngase ngimdabukela nami ngamdabukela ngathi okay fine ngizohlala la ngizohamba ngahlala naye angimthandi because ama feelings sekade aphela uthanda lisekho nami enhlizweni nami sengijabulela nomuntu ke manje onginikeze le nto bengede ngingatholi kumyeni wami umuntu okhulumisa mina umyeni wami engangitest ngisho ngitexta ku WhatsApp okanye ukuthi siyakhuluma ama message nje uthando mina ngwazi ukuthi angisifonelani nje abantu abathanda nasi kwazi hayi so bengithola lokho kuloko okay uyangifonela uyangibhalela uthi so I was stressed ngazitshela ukuthi okay uzoba right because the time la ngabuye emsebenzini angikhathele ngalelo langa lelo okay ngathi nje athi ngilala ngani ngithi ukuphumula
ngithe ngisacambalele nje kanjalo ngizwe ngazi ukuthi isound awuyisound kanjani kodwa ngathi mangiphakamisa amehlo ngafika uyayilengisa lapho ukhona endlini ngikhona endlini ingane ikhona zilele awuma uthathe intambo yogesi wayilengisa ngithi mina yini lo yenzayo wayesamphezulu bhakethi okay ngisondele mina ngifike ngimbambe ngithi mina yini lo yenzayo avesala ngikhahle ibhakethi intambo ingene la eqaleni yimi lo memezomakhelwane ngiyakhala yabona sengithukile nami ukuthi hayibo impela uyayibulala ngithatha ummese nami ngafike ngambamba ngiqale into engikhumbula ngafaka isandla la before akhahlela ibhakethi ngazama ukukhipha isandla nami ngiyacashe ngalimala la isandleni because intambo yaseyingeni ngakhahlela ibhakethi ngathatha ummese ngamnqamula intambo le wawa phansi wasequlekile at that time abembeza omakhelwane nami bambiza bafika bathela ngamanzi wavuka phaphama wakhala wasedabukisa cause wasehleze ekhaya okay emva kwalokho aphaphama atshela umakhelwane ukuthi lona uyangifebela emsebenzini akangithanda akangifuni mina ngiyamthanda ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe ngithi mina kodwa nawe indlela ebungiphilisa ngawo wena ubungiphusha away yini bengenza ukuthi mina ngihlale la endlini ngoba phela yikho mina into obuyitshengisa ngayo ukuthi uyangithanda ubungizisa ubuhlungu bengihlezi ngilala ngenyembezi ungabi nandawo nezinyembezi zami lezi engiyiphalayo kodwa manje usukhalela ukuthi ngihlale okay fine ngihlalayo okay kudlule lokho besiqhubeke sihlale osengisihlala ngokungincenga mina angifuni ukuthi ngizomlahla lo mfana kodwa ngithi ngihleli naye la okay emsebenzini afika emsebenzini awombe ukukhuluma nomfana ngicela uye kwasikazi wami ngiyamthanda ngizoyenza sure ukuthi ngimthanda ngendlela right ngiyacela okay agcine lo mfana loya wayenomuntu wayenaye agcine sethola inamba zalo muntu wami bakhulume eceleni babuye kuthina osekuyinto ke manje seyikulu ngempela ngoba manje nkosikazi wakhe na umuntu wakhe lo wasemfuna ukuthi babuyelane because mina ngimfica nami ngamfica esesimeni esifana nesami ngoba uthi wayeneyinkinga nomuntu wakhe so nami ngafika ngavala lo gap kanti navala igap ngapha yes okay so usakhuluma ngentombazana nomyeni wami sakhuluma so4 nje ukuthi okay asiyeke lento esiyenzayo nami ngizobuyela umyeni wami noyena akhe abuyele entombini yakhe okay mina kwangekho lula ukuthi ngimiyeke la mfana nalo mfana ngekho lula ukuthi anye because wayengithanda okay savuma ukuthi ukhe sizohlukana kube kanjani empela sasihlukene ukuhlukana sasihlukene ngoba kwakusho bona hayi ngoba kwakuvuna ngoba kusuka enhlizweni zethu okay into eyenzakala baheka amafoni wethu ukuthi mina ifoni yami yonke into engiyikhulumayo izovela efonini yakhe nomunye izovela nangahle so baheka amafoni sasithi masikhuluma because was there la wathi angimbhalele ngimtshela ukuthi angisamfuni ngimbhalele ngalesikhathi ngele ngaye ngambhalela nami angisakufuni ungaphinde ungikhulumise mangiphuma ngamtshela mina ngathi mina nami lo kade ethi ngikubhalele lonke ngithe ngisendleleni wangifonela wathi buya jika ngoba manje ngenza isilimi ngithi mina ngenzeni angithi mina ngazi ukuthi ifoni yami ihekhiwe uthi ungenza isilimi abuye ngithi mina ngibuyele ngeke ngibuye emsebenzini uthi vela ngithi ufuna ukuye kule ndoda yakho buya ngathi na ngeke ngikwazi athi ayikho into eyenzile wrong ngathi ayikho into engiyenzile wrong angiscreenshothele iconversation yami nalo mfana ela ngafana khona ukuthi ifoni yami ihekhiwe ayike beheke amafoni WhatsApp eheke lento ama calls because besikwazi ngisho ukukhuluma so sagcina sesiye ukukhuluma kanti enhlanda vele lo mfana uzoyeka emsebenzini nawo usebenza kwenye indawo I think wasebenza 3 months lapha yana emva kwalokho wahamba the day ngangigcina ukumbona like ugcina ukuthi mina naye sathandana sagcina ngoSeptember walowo nyaka loyo yes ngo-2020 sabe siqhelena saphinde sihlangana indawo okay before that ikhona into engiyikhohliwe okay ngisathandana nalo mfana
there was a day la angakaze ngilale khona ekhaya sasixabene emini sixabene ngisemsebenzini nesendlini Yeah. saxabana kakhulu to a point engaze ngathi mina yabona ke namhlanje angibuyele ekhaya ngahamba nalo mfana lo saya wabhukhe hotel ngofana lo salala khona sabuya mangibuya ngakusasa wafika umyena nice yezo angenzela into angangiba wathi ngathi ngiphethwe ikhanda angenzela something ngathi ngizoyiphuza bengalele ekhaya ngayizwe kumele ngakudiniwe so why is he so nice maqeda lapho afuna ukulala nami yezo nginqabe mina ngithi hayi ngikhathela ngifuni ngiyabhula futhi ngiphethe ikhanda umuntu la ufuna ukulala nami ngenkani ngivuza indaba ufuna ukulala nami ngikhala nginqaba wala nami ngenkani wala nami ngangikhala inyembezi in fact kahlahle kokufana nokuthi i-rape ngoba angifoni mina yena ufuna ukulala kwakunalento ayimphusha engathi mase ngifind out late ukuthi the reason why kanje because kwayiziqhaqhazela esheka kanje engifuna ngale ndlela yokuthi ungathi uphusha ukhona into emphushayo ngithe ngiclean one of the days mangivule drawing ngithole khona iphepha elibhala amaphilisi wabantu besilisa ababooster ngabo kushuthi wokubooster kushuthi that time engilala ngenkani wayiphuzela lo maphilisi lawo kushuthi wayephuzela amaphilisi ukuthi angilale ngale ngoba inendlela wayengilala ngayo yayingayiyona indlela kwakuwumuntu lo ongathi uyangifight kahle kahle ulwa nami ngasho ukuthi kushuthi uyangidlongela phela lo muntu lo okay kudlule lokho kagcina sengihlukanile-ke nomfana singasakhulumi ngoba vele amafoni ethu ahekhiwe akho la sofonela khona vele usehambile usebenza kwenye indawo uthe lesi siphuzo wayekwenzela sona ukhona into wayifakile kusona noma ngangazi ukuthini because ngithola lento edrawini amaphilisi nento ebhaliwe ukuthi yabesifazane kodwa ngangalazi ukuthi eyabesifazane ukuthi ababe njani yes so uyena wazoconfessa later mase ngimbuza ukuthi lamaphilisi awani ayibhaliwe ukuthi awabantu besilisa ngazi ukuthi babe njani ngiyambuza ukuthi lento leyo yini lo wangiphuzisayo wona le ngoba ngamvezela islip wayibeke islip esasibhale yonke lento leyo wayithengile nale wangiphuzisayo nawasho ukuthi wena ngelangeli ukuthi ngakuphuzisa ukuthi wena awuphuza ngempela akhumbule kwenze ukuthi nokuthi ngasho nami ukuthi shuthi wangiphuzisela leyo nto ukuthi wayiphuzela ukuthi ngibe njani nama ngisazi angazi nami ukuthi mhlambe ngangikhathazwe leyo nto wangiphuzisela wena noma wenze njani angisazi okay kuthe ngo December ka 2020 okumhla ka 5 saba lathi nje ngalelo suku lelo ngakusasa ngibuye emsebenzini athi shuthi before that ngaye ngabhalela lo mfana lo ngenze ngakhetha Facebook ngambhalela kulo Facebook ngambingelela yes shuthi angazi noma unkosikazi wakhe wabamba noba ubani wabamba ukuthi ngiye ngambhalela mina okay kodwa futhi zangaphendula ayikho into sayikhuluma kwaba ukubingelela nje waphela kanjalo useyakushuthi wabila wazotshela umyeni wami ukuthi mina ngisakhuluma nomyeni wakhe okay ngibuye athi yena indaba ungangilaleli ithi nawe angilalanga mawenze njani athi uyangilalela uyangihlonipha ngithi mina yebo athi na hlala lapha angathi ngafica igunda ingane athi hlala lapha athi ngigunda ngithi mina hayi ungigundelani athi ngoba ngisho kanjalo mina ngithi hlala phansi ngigunda ngithi hayi ngeke phela ungigundini lo ungigundelani athi hayi uzogonda ngekaniki ngitshela ukuthi wathatha iskero sajujuzisana ngeskero silibanga lelikhanda la yabona nje la nemark le yeskero saka la ngagwazeka khona wangiphushela emva kwesicabha wangicindezela kadolo esifubeni ukuthi ngingakwazi nokuthini wangigunda wangihukuthi ikhanda ngeskero enkani kakhala buba baleka aphuma ngabaleka ngahamba ngangazazi nokuthi ngiyaphi inhliziyo yami iphukile lapho ukuthi lo muntu amashance engimnikeza wona amashance engimnikeza wona amangaki waye futhi sangenza lento ngaphuma ngahamba ngaza ngahlangana netende okusonka kulo ngakena lona ngahlala phansi ngahlala alaze laphuma isonto ngalesikhathi ngihamba uyangilandela ufuna ukubona ukuthi ngiyaphamba ethi landleleni ukuze ngihamba ngiya ngaseShebheni wathi ufuna uyongibophisa hamba ngasami siye emaphoyiseni uyongibophisa mofuna lokho uzobe usuchaza ke ngane nzamweni ukuthi ngiphi
hayi la ngempela ngihambe ehlale lapho ngaxoshwa ngahlangana nabantu-ke lapha sekuphuma isonto bangibuza ukuthi kwenzakalani balibona-ke ikhanda ukuthi linjani because wayengigundile phela ayigundanga zonke iy'nwele wayenze nje lowo mahlampempe lawo. Uma ngifika abangithathela abantu bangilalisa kwabo bathi ungaze uzokwenze njani ngithi mina ngisabuyeli laphana ngiyahamba nje manje ngizohamba nginje angihamba ngenyawo. Athi manje uzobuyela-ke ngithi ngizoya emsebenzini ngizocela intombazane khona intombazane esisebenza nayo so engisebenza nayo engizohlala kwayo because kwase kuDisember vele. Yes. Okay nangempela ngivuke ekuseni banginika imali yokugibela ngigibele emsebenzini. Mangifika emsebenzini bamanga ukuthi kwanje ekhanda ngabafonela ukuthi icela baphathele isiqongo ngoba ngangisabeke ekhanda. Yes. Nangempela ngahlala kathando kanti ngenhlanhla ngaze wayifonela ngisho ebusuku ngabo 12 ukwenza sure ukuthi ngalesi sikhathi ngikathandwe ngempela. Angifonela akhulume nami nje isikhathi eside nami ngangilibamba ucingo ngoba ngangingafuni ukuthi acabanga ukuthi ngisendodeni mhlawumbe. Ngahlala kathando for 3 weeks. After 3 weeks ngabuya ngathi ngikamwele ngemakhaya. Mangibuya ukhona iphathe ngiyeqile yomshado ngoba sashada. Okay njengoba sishade ngale ndlela uthe ngoNovember bathi asishade khona ngizoprove ukuthi ngempela ngihlukene nalomuntu lo engithi naye. Sahamba sayankantolo sawushada. Yo sishada nje asikho sesimene right asishadiswa ukuthi siyathandana sishadiswa ipho ukuthi fanele mina ngiprove ukuthi uhlukene nalo ngempela sengichoose wena ke this time sengiyaleka lo ngisho ngizobiza isibongo sakho ngoba vela ukuthi khona ama celebration azowenziwa ashade ngoba sithi siyathandana sishadiswa ukuthi kufanele ngiprove point. Sashada ngaba kanjalo kwakuzi before lesiganeko sangoDisember. Okay ngihambe ngoNovember ngoDisember ngigoduke ngemakhaya. Ngithe mangibuya ngoJanuary ngithiwa ukuthi ngikhulelwe. Esithathu manje. Yesithathu-ke manje ingane. Okay. Angikhulele lengane hayi uNkulunkulu ngangimblame ke that time bathi uNkulunkulu ngakenza kanjani into kanje ukuthi ngikhulele ingane ube wazi ukuthi isimo sikanje. Ube wazi ukuthi mina ngithenjiwe okokuqala. And nama ngeke ngithi akangithembe ngenkani ngoba phela kukuningi esesidlule kona. Mangibuya bathi ngamtshela ukuthi ayibo ngizisela ngathi ngikhulelwe. Bathina ukhulele kanjani? Uthe phela kundlela okhulela iyodwa. Wathi pho ukhuleliswe ubani? Wena ubuye emakhaya wena and wena uDisember wonke kade ungekho. Manje uzothi ukhuleliswe ubani? Ithi mina before ngihambe mina ngihambe ngoDisember ngalala nawe. And before ngihambe ngemakhaya ngalala nawe. And le ngane ngisho ukuthi ngimitha ngoDisember le. Athi njengoDisember kungekho mina ngizokholela kanjani ukuthi ngempela leyo ngane yami. Ngathi mina akwazi akekho umuntu wesilisa engingahlangana naye wena wedwa manje abe ngithi ngihlukene nalo muntu ngihluke. Athi mina yikho into emini engaze ngikhole ephuma empilweni wakho. Akwazi esisi yaqala impilo yami ngathi hayi uNkulunkulu manje ngilahlile ke this time ngoba phela ngizomconvince kanjani lo muntu ukuthi ngempela yakhe lengane and angaze ngihlangene namuntu angikazi emakhaya even la angaze ngihlangene namuntu ngizomconvince kanjani ukuthi ngempela yakhe lengane. Hayi kwaba kanjalo bathi na uthifani ke mawuhlala nami ingane nje ipolisa ngizobe ngenacho ngeke ngikwazi ukuthi ngiyikhethe. Bathi kodwa yakhe ingane bathi na okay ingane yazwa mina ngeke ngivuma ukuthi yami ingane futhi ngeke ngiphike ngale yami ingane yazwa umawayo. Ekhulelweni yunana baba nzima kakhulu because kwasokuyinto yami ngedwa. Abona ilanga abuza khona kakhulu ukubuhlungu ngoba okunye ngase ngikujwayele. Lana yonke into yaseyiqonde mina ngedwa ufu ngiyagula ufu kwenzakalani akasena ndaba lutho. Wathesuka wabeyijolela eqonya afonelwe phambi kwami wasenza umathanda yabo. Mangithi ngiyakhuluma bathi nawe nje kade ukwenza. Manje indaba uzongibuza mina mase kwenziwa yini. Angithi manje I think wasedlulile yena ku stage sokuthi ubehethekile bese right sekehilile ngicabanga ngazi. So sengathi uyayiphindezela manje ukuthi nawe kade ungenza ukuthi manje sekuyisikhathi sami le manje.
ngaleso sikhathi ngangingedwa nganginayo kuphela-ke that time ngikhulelwe nani ayahlala kwaba buhlungu because yonke into yayibheke mina engasanginakele lokho ukuthi waqonya wathola intombazana. Okay, before that ngiye emakhaya ngiqeda kuteta ingane ngivele ngijampe ngiye lapho ngiteta ingane ngiye emakhaya. Ngithe ngisemakhaya vele akanginakile-ke akaze ngipha mali vele ngile ngane yokugcina ngaze ngibe nayo inento yanqaba imali yami ye-UIF. Okay. So ngahlala ekhaya kusokolo ekhaya kuyahlusheka ekhaya kunzima and mina into ebebethemba yena ngiwulovelo ongenamali njengamanje. Ekhaya bekubenzima ngisothi ngizombhalela ngimtshela ukuthi yazi asinakudla sicela usizame uzongibluthika into engazayiphendule ingane wanqaba ukuthi ngiye nazo emakhaya enye yasifunda enye ibingakafundi sahambe cash owangiphatha buhlungu ukuthi ingane zami ngangizizwa kuthiwa ziyantanta nazizi zixoshwa le nale. Ngithi mina ngimbhalele ngithi ngicela ukubuya because vele mina into engihlalela ekhaya ngizihlalele nje sengibabonile vele ku-enough angibuza ukuthi why ufuna ukubuya ubuyelana. Ngithi mina ngiyanikhumbula ngithi phela manje bese sibuyelene. Ngithi mina ngiyanikhumbula nginengane zami ngifuna ukuzoyinakela ingane zami ngoba ingane zami ziyahlupheka nje ngingekho. Athi ingane ayihlupheki zi-right ayifanga ngithi ukazi ukuthi ingane ifile zi-right ingane sohlala lapho ngina yiko into ekhumbula ayikho into esikhumbulayo. Ngithi kodwa lo muntu uyangithanda kusami umuntu ungathi ungasho kanjani into uthi uyakuthanda ukuthi usikhumbulani. Ahlala emakhaya angahlala uthe bengizobuya vele ngoDisemba. Uthe uDisemba ungekafika isikhathi sokuthi ngibuye oshona ubhuti wakhe. Yeah. Uthe mashona ubhuti wakhe angitshele. Ngimtshelele kwakhe kufanele ukuthi ngibuye ngizokotisa. Ngaphela mina into engiyena ngomakoti. Ay ngithi mina okay kufanele ngibuye kushuthi ngizwe ukuthi mina uzongifakela imali yokuthi ngibuye. Athi yena hayi khona abafowethu la engisebenza nabo bazodlula bakuthathe ngetruck ubuye ngetruck. Ngengane mina engane isancane isano2 months kushuthi sizohamba netruck yebo ngizama kanjalo angifaka 200. Lo 200 wawuzongibeza ungiyise la ngizogibelela khona itruck ngibese ngidla kona. Ahamba nengane yami awuhlangana nabantu abezongibe akusebusuku sasihamba ngetruck bangibeke la ebheki ezitulo ze-truck la zamshayeli. Ngihleli lapho ngigoqele nosa ubusuku bonke ngigoqele nosana lapho i-long distance mina kusuka ekhaya imagine labantu babezoqala baqeda ama-deliveries babeyowenza e-Eastern Cape besuka la eThekwini bewenza ama-deliveries e-Eastern Cape. So mina ngoba engeke akwazi ukungifakela imali nje usekhaya that time ku-300 ukuza la eThekwini ngoba engeke adelela lo 100 rand wokugcina-ke ukuthi ngigibele i-taxi ngizofika la ngcono ngigibele i-trucking. Ngahlala-ke e-truckini safika ngafika ngabo-3 la kuso angena endlini ukukatshengisa ukuthi uyajabula okanye ukuthi uyangijabulela ukuthi ngifikile ngibuyile wangibuka nje. Okay ngabona ukuthi okay angamukelekanga la abo. Ngalala nengane zami mangivuka ekuseni wavuka aqala yena wageza wa-ayina wahamba. Akasho ukuthi yapi nangempela hayibo umuntu angasekho. Okay uthe ngabo-10 afoni athi lungisa uhambe uye la kushone khona. Nangempela ngihambe nazohlangana naye etawuni angiyiseke la kushone khona. Fike-ke ngikotize njengoba vele ngiyoba ngokoti. Yena udlula umngcwabo yezwa makudlula umngcwabo athi angihlale lapha kushone khona ngihlalisa ingane. Ngisho ukuthi sizohlala sonke naye uzohlala ngala uzomane esebenza kuzosebenza uzomane esebenza buyele ngala. Athena okay uzobuya akaze abuye nangelilodwa ilanga. Ngahlala lapho nalezo ingane zazizezingidabukela ingane ukuthi kanti mamncane ihloboni leli iphila nobaba omncane. Ngithi mina siphila kanje ayikho into engizoyenza. Ngabuya sekufanele ngithini ngibuyele emsebenzini. Angempela sabuyela emsebenzini.
akulula vele ukukhuluma ngento osuka kuyona futhi oyibunemibuzo yayo ukuthi ngidlule kanjani kule yanto. So hamba vele ukuze ukuthi engathi akusavumi ukuthi ngikhulume kuyingxenye yempilo futhi khona lokho. So nje ungakuthuki. Ukukhipha into eyilahle ngaphakathi enhlizweni kunzima kakhulu. Nokuvuma futhi ukuthi yimi lo mela kuba nzima kakhulu. Ona kube nzima shame, kube nzima impela. So ke ngibuye emsebenzini. Uthe mangibuya waphela uDisemba maqala uJanuary. Ngihlala naye nengane. Ngibona ukuthi isimo asikho mnandi. Engane uyayamkela kodwa akayamkeli. Uyambona ukuthi akazazi ukuthi uyayithanda lengane noma akayithandi. Ngibona ukuthi ayifuni. Ngaleso sikhathi uya uqonyiwe, yabo uyajola. Because khona ama-calls beyangena khona. Mina vele akanginakanga inhloko. Seloko nje ngabuyelana naye. Ngabuya like nje bengongcwaba. Akanaso isikhathi sokuthi uyangijabulela bengade ngekho for 4 months inani. So kuthe makuphela uJanuary nami sengamukela ukuthi kusho ukuthi indlela esengizoyiphila leyo okay uzongilimaza kufanele ngamukele yonke into akayenzayo kumina ngoba phela nami ngamhetha yabo. Senginalo ukuthi okay okubuhlungu ngizokhala ngithule inyembezi ngiqhubeke nempilo ngoba ngimlimazile nami sengiyisola kwasami mina ngisenzo sami ngasenza ngoba manje yonke into esekayenza usene ukuthi vele nawe wawukwenza ukuthi yabo. So kuthe makuphela uJanuary ifone intombazana ukugelinye ilanga kubuphi unyaka? Ngo-2022. Okay. Sesidlule 2022 makuphela uJanuary. Okay. Ifone intombazana ngelinye ilanga ngiyiphendula ifone athi ngicela umnikazi wefone. Ithi mina isho ukuthi ufuna ukuthini ngizongidlulisela umyalezo. Athi yena usiyimessenger yakhe yini. Yo. Ithi mina cha kodwa ke umyeni wami phela ifone yakhe nayo ngiyiphendula. Ujoke ifone intombazana lezo. Ngibuye ngikhulume naye. Bhuti wami okay ngiunderstand ukuthi uyajola kodwa ngicela abantu bakho bangakufoneli ngikhona. At least bayakwazi ukuthi ubuya esikhathini emsebenzini. Ngicela ngiyeze leyo respect ukuthi nikhulume manile la endlini kube nesikhathi sethu. Ayikho vele into wayeseyelalela eshowini. Okay so ngelinye ilanga sengiyazi kuko manje ukuthi uyajola sengiconfirm ukuthi okay umuntu ngaze ngamukela lokho. Ukuthi misuka ngekho ngeke ngize ngimbuze ukuthi ukephi ngoba vele ngiyazi. Okay. Ngelinye ilanga ifone intombazana ngi-answer phone because ngiyacasuka ukuthi kushuthi ongenabuya emsebenzini. Maye emsebenzini vele asanginaki mina. Usayikhulumela nefone yakhe WhatsApp bakhulume abe ifone lapha ayibeke lapha ifone. Iring ifone. Angazi ukuthi babekhuluma lapha na WhatsApp sezozi agcine sefona. Noma wayemtshela ukuthi ifone noma wayekwenzakalani ngoba mina avela kangikhulumisa. Ngi-answer phone intombazana yangithuka yezo. Yangithuka intombazana yathi nje uhlaleleni lapho ngoba uyambona ukuthi akasakufuni. And uyasitshela ukuthi ukuthi akasakufuni akakazi ukuthi uhlaleleni lapho naleyo ngane engayona yakhe. Ngoba wena angitshela ukuthi mina nginjani embedeni akangifuni ube nako nami ukungitshela ukuthi mina ngisho ukuthi ngangitshela nalowo muntu loyo angisekho right manje mayelele nami yabo. So utshela lo muntu wakhe lezo zinto and le ntombazana iphinda lezi zinto ebeke ayikhulume nami ibuyizokuthuka nazo. Ibuyizongithuka yangithuka intombazana angisanami lemazophendula ngoba phela ngiyamuza ukuthi ukhuluma lezi zinto nami engizaziyo ajwayele ungitshela zona yena mangabe sixabana. Ngicasuke vele ngivukele lokho ngicasuke ngempela ngimbuze because ukhona ulele la endlini ifone uyayizi kula speak ifone kwakhona mina naye nengane kasiswakhe endala. Ngimvuse mina ngithi mina athena ngiyeka ngoba awukhulumi nami angazi ukuthi ngisho ukuthi ikhuluma intombazana ikhuluma ishiya ethanda yalikhohlwayo ingithuka. Ingitshela ukuthi ngimumbi angibuyele esikolweni ayikho into engihlalele nje lapho indoda ingifuni mina ngiyifaka endodeni nami ngiyabona
and uyintombazane ikhuluma iqiniso ngempela nami ngoba ngase ngifila kanjalo ngoba ayikho into ayikhuluma nami ayikho into ayenza nami ngivele ngihlele emakhaya bengafuni ngisho ukuthi ngibuye ngize la eThekwini ayina ngempela ngicasuke ngicela ukuthi ngiyanuka ngive ngithi mina yazi ngoba phela ngiyanuka mina ngeke ngilale nawe ngithathe ingane yami ngithathe nengane yami lo ongayazi lo ongayifuni wami nje otshela abantu ukuthi akuyona ingane yakho ngithi ngizolala ngedwa ngithathe ingubo ngithi ngizombatha ngedwa ngilo ngiyakhuluma athi awuthule ngathi mina hayi uthulele ngiqhubeke ngikhulume abese navuka ngishaya yeso angibhonya ebusweni ngaze ngaxoza igazi la ngamakhala usuku mina ingane endala ziyakhala ingane ziyamemeza yebo baba kahle yimi le ngane le endala ingikhuzele yena ithi malume ayile malume yeke sedini usengishaya ngamanje uyabona ukuthi udiniwe aphuma ngabaleka ngawalala kabhuti wakhe yakhala ke lapho ngathi yebo kushuthi bengamele mina ngibuyele futhi la kulomshado again ngangenzani bona sengiyisola futhi okwesangazi ukuthi okwesingaki ngiyisola ngithabana ke manje kufanele ngithathe decision yokugcina ke manje ngazi ukuthi ukugcina ngisaphinde ngibuyele kulo muntu ngoba phela uzongilimaza ke manje ngoba sengishaya waze wakhipha negazi ngivuke ngibuye ngakusasa ngilungise ngami emsebenzini ngifike emsebenzini ngicela ukuthi ngibuye ngithi ngenzani anothi ngathi ngiyofuna indawo engizoqasha kuyona ngempela ngithola indawo ngithuthe ngithe sengithuthile vele uyazi vele ukuthi njengoba sesiqabane obvious ngizothutha vele ukuthutha izinto zami ngithuthe ngihambe ngithenga isponge ngihlale lapha nengane ngibuye esikoleni ngilanda ingane ngihlale ngakusasa ngithi ngiyavuka ekseni amehlo wavuleki ngithi mangithi ngiyavula amehlo nje awavuleki amehlo abuhlungu mangithi amangabe hlangana nokukhanya amehlo awafuni ukuhlangana nokukhanya abuhlungu ngithi kodwa ngeke ngoba bengicelile insuku emsebenzini ngayiniyo sengeke ngisakwazi ukulova manje ngihambe ngaphoqa ngizame ngififiyele ngihambe emsebenzini sema ngifike emsebenzini hayi wavela waba wesikhozi ngahluleka ukujama nje totally banyanzela ukuthi angibuyele emuva angihambe ngiyobona udokotela akazi bonto la eThekwini ngathi mina fonelani yena akho umuntu mina ozosiza fonelani yena nitshela ukuthi akangilanda ngisi angilanda ngempela ngisa udokotela ngawo wangibona udokotela wangisiza ngaba right wathi asihambe selwandle khona ngizokwazi ukugezela amehlo sahamba sayilwandle naye sabuya mangibuya ke ngabuyela kwami ngabuyela kwakhe impela impilo yaqhubeka wathi okay fine ngiyaxolisa ngokuthi kwenzakaleni kodwa ngeke ngize ngithi buyela kwami yabo so ngoba ngiyazi ukuthi vele kade ukuthi uhlambe nawe usudinga ispace sakho kodwa ngeke ngiyaxolisa mina ngisakuthanda nengane ngiyithanda impela sahlala ngayihlalela nami kwami ngaphola ngangena ngisho ibhedi ngenalutho kwakuyimina nje nezingane sihlalela sodwa waqhubeka ngazama umbhede ngahlala ngalanda usisi wami futhi ngathi sohlala naye hayi naye impilo ngasho ukuthi yaqhubeka ngasho ukuthi nje ngimshile nje kanjalo naye futhi enganandaba engaloko zongihlupha uthe ngesinye isikhathi waphelelwa angasasebenzi vele wanyamalala u2 months ngingazi ukuthi ukephi ayibo hawu ngizama umfonela athina hayi ngiright ngisafe la ngikhona ngithi mina kufanele phela ngazi ukuthi ukephi uphila empilweni nabani athi ayakhululeke ngiright hayi nami ngagcina sengiye ngibona ukuthi yimina lo ngimlandelelanga ngiyeke uze wazongifonela engelinye ilanga angitshela ukuthi uboshiwe uthi mina uboshiwe yes ngiboshiwe achazile isitori sokuboshwa kwakhe kodwa ubaboshelanga into abayenzile kusho ukuthi bayasola ngisajele kuyimanje ngitshontshe ifoni sitshontshe ifoni la khona siboleke ifoni isifoni ngimzamele ke usisi wakhe ngimzamile ukumxhumanisa nabo sisi bakhe ukuthi umfoni uthiwa uboshiwe udengakala ibheka 5000 athi mina ngiyakwazi ngosiyami ukuyikhipha usisi wakhe shuthi azama ukumkhipha ngempela abuye bese buyile abuyele la kumina azongincenga akhali inyembezi athi ngicela ukuthi sibuyelane izingane
ngoba ngizoboshwa manje 10 years ngihlala ngaphakathi ngicela ukuthi sibuyelane nezingane sihlale ndawonye nomndeni wami uthi naye ukwazi ukubuyela la besihlala khona ngizoqhubeka ngihlale lana sifanye ubuyelana sithandane kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngibuyele kwabo impela sihlale lana abuyele kwakhe bese into eseyidabukisayo nkosami manje ngihambe ngiyomcheck-a kusho ukuthi sibuyelene-ke manje kodwa mina ngihlala kwami ngihlala kwakhe ngimthengele igrose ngiyamdabukela ngimhambe ngithengele igrose imali yami ngihambe ngiyomklinela ngiphela mangithola i-chance yabo chance ngiyishela because isonto ngaliye ngagcina sengiliyeka isonto mangithola i-chance engiyitholayo ngihambe ngiyomklinela ngimphekele ngihlala nosisi wami la bese siyazwa ukuthi osisi wami athi yazi sisi kuthiwa ongafani nomuntu laphana why wena usamaniya lapha endlini yakhe ngoba phela unomuntu aphela naye emane naye laphana why uzenza isilima why wantoni ungaqhubeki nempilo umlandelelana abantu bathi wena why uyisilima kanje lo muntu uyaqhubeka uyangenisa amantombazane uyawakhipha la nawo manje uthenga ukudla ukuhambisa laphana engaboni wondla izingane zakho ngalokudla ngoba lezi ingane angazenzeli next zibheke wena kodwa manje wena usufuna ukubheka yena naye hayi ngigcine nami sengibona ukuthi kusho ukuthi ngenziwe isilima ngempela ngiyeke hayi kumyekeni kwami ngiqhubekele nempilo nawe uqhubeka nempilo Mosi nami ngiqhubele nempilo angabisangihlupha futhi naye hlale kwakhe nami ngihlalele kwami ngitshela ukuthi asiphele sihlukane-ke manje ngoba phela nawe uthiwa umuntu wakho ngempela sibe abantu abahlukene abanefika because sithanda bengade ngihlushwa amanzi engekho amanzi ngicelele ukuthi mhlawumbe akangithuthela amanzi amanefika manje into abefika yenze ebefika afike la endlini afuna ukulala nami nesifikile ithi mina kanjani ngoba phela mina sihlukene athena phela nomfazi wami awumina nawe nje ngesize sihlukane uma usuhlukene uhlukene wedwa mina ngihlukene nawe uhlukene mina ngeke angisoze mina ngahlukana nawe ithi uyaqhubeka nje wena nempilo uyaphila kahle kodwa mina ngeke uzungizwe ngikulandelela ukuthi kwenzakala nempilo yakho bafika lana nginqabe because sala nje sala ngaze ngamlumana elwe sibanga ukuthi ufuna ukulala nami ngenkani ungitshela ukuthi mina ngifanele ngoba ngilala naye kanti ebusuku uzovuka kushuthi aphethe ifoni yami abone ukuthi senginomuntu ngicela ngimiyeka la endlini ukuthi alale la endlini ngoba aseyivale eminyango engibambile nami ukuthi ayisekho into engizoyenza manje uyangi-overpower yabo so wagcina elalile la endlini ebusuku wavuka bheka ifoni yami wabo ukuthi sengiyajola adinwa-ke waphinde wangishiya engishiyela ucasu ukuthi uyajola hayi ngiyabinanda ngithi akahambe ngoba vele alikho into angangisiza ngayo mina ngiyayiphilela nabantu abama ngabasize ngalutho hambeke ngizwe ukuthiwa ukudrayiva ama-taxi ayikho into angangitshelayo na-ke vele uyiphilela impilo yakho angithi ingane-ke akazisizi ngalutho ngizwe abafowabo wayangasaphose ngisho uswiti mina ngiyasokola la kumele ngigibeze ingane kumele ngikhokhele irent kumele ngiphile na ngithumele imali ekhaya kuningi ingane eziwu-3 kumele ngikhokhe crash futhi akasangisizi ngalutho ngithi kodwa ngoba kuyaphileka ngizomhlupha ngimyeke uthe ngayiqhubeka ngabi ngayiphilela ngoba mnandi ngelinye ilanga ngibuza omunye umuntu wasesontweni athi hayibo umyeni wakho simbone efika nentombazana la ngithi mina ayikho intombazana nami bengengezwe kuthiwa uthandana nayo shuthi umuntu wakhe hawu angayenza kanjani into kanjalo ukuthi alethe umuntu esabatheni abe esazi wena thina ngithi mina yebo ungazi mina kodwa mina naye kade sahlukana esabatheni abasazi isitori sethu sonke saziwa yithina nje sobabili nabantu aba-around so bagcine ngelinye ilanga ngifika laphayana esabatheni after nge-lunch ngihlangane nentombazane ngempela hayi ngihlangane nayo isikhulume engitshela ukuthi ngempela kade saqalana abafana ngiyafika laphayana endlini ngahlahle nje into yethu siyaziwa hayi manje ifika kumina ezofuna ukulala nami ngenkani kodwa wena ukhona ube nento okuyigulisa-ke uthole ukuthi uzoyigulisa abe ngathi uyashona angifanelise emsebenzini ukuthi ngiyashona ngiyagula ngiphume lapho ngizomsiza phela njengonkosikazi wakhe why ungafuni ukuhlukana nami umbuzo wami lo ukuthi why ungafuni ukuthini ukuhlukana nami ngoba phela wena uyaqhubeka nempilo
mina ngigadile ukuthi fanele ngaqhubeki nempilo because ngazwa ukuthi lo mfana ngalesikhathi ethatha ifoni yami futhi wathatha inamba yakhe uyangitshela ukuthi ngifoneliwe la umuntu wathi umuntu wakho ucela ngihlukane nawe sho ukuthi mina kufanele ngihlale ngigade ngilindene ukuthi maseqedile aphinde abuye abuyelane nawe yana nangempela ke kwami lentombazana kushuthi bayilandeleleke sabathi basibize sabatheni ukuthi bathi bazokhuluma lodaba lethu njengabantu abadala ngoba sikaze sahlanganiswa thina ayikho counseling sayihamba njengoba sashada ngendlela vele sashada ngayo akaze futhi nesitholi ziyalo zokuthi unkosikazi uphathwa kanje indoda iphathwa kanje okay akekho oseke wakhuluma nathi kahle kahle siphilela nje impilo esicabangela ukuthi thina right ingako silimazana kanje okay ngempela abantu basesabatheni bahlangane nathi babuza ukuthi wenzakalani ngichaze bathi bona because ngase ngithi ukuthi ngiready for ukuthi ngimdivorce mina because vele indlela sashada ngayo asikaze sishade ngoba sasifuna ukushada sashada ngoba kumele ngiprove point ngifuna divorce so ba-advise ukuthi angiqale ngimdivorce angiqale ngithole ama-counseling ngibone ukuthi lento engifuna i-right yini nokuthi njengoba yena engasebenzi mina kusho ukuthi uzothatha imali zami njengangisebenza mina like bangisabisa nje ukuthi ayidivorce akuyona into right yabo kahle kahle angizame mina ukuthi ngilungise izinto ngithi mina ngizolungisa kanjani izinto nomuntu oqhubekile nempilo chasho ukuthi uzokhuzeka ke naye uzokhuzwa ithi oba manje ngenze njani because into yayihlupha izingane beziloza imvakashela lezo so njengoba izingane ivakasha befika thatha izingane yazise lo ntombazana useyaziwa vele ukuthi uthandana nentombazana izingane zami mina ngithi zikubabazi wanze sihleli nogogo uma ka girlfriend sihlala lapha sesihlala khona safuna ngisho ukuthi ngiyabafonela buyani phela ikole ziyavula manje zinqabe izingane zisafuna ukubuya kumina yona into eyadala ukuthi ngize ngizame ukuthi ngikhulume nalo sisi ukuthi bathi sisi kwenzakalani wayingane zami zingasafuni ukubuya mangimbuza mina ngosisi uthi isihlobo sakhe lithi mina ukwazi ukuba isihlobo sakhe bonke abantu bekhuluma ukuthi ninathandana sifika la because ngifike la ngibona ukuthi kunezinto zokuchobaza abantu besifazane la nabantu bayasho ukuthi wena hlezi ufika ukukhipha amantombazane afaka la so kwenza kanjani ukuthi abe isihlobo sakho hayi isihlobo sami ngibuza intombazane ithi hayi kade sathandana vele ingane ziyafika ziyahlala kwami ziyalala zilale khona nobinini bangihlupha ke lo ngoba angeke ngwazi ukuluza umuyeni wami ngiphinde ngiluze nezingane zami bamtshela sisi ngicela ukuthi kuyo yonke into enyenzayo ningathandana nenkinga nawe abantwana bami ngicela babe kumina mangaba ukuthi bayavakasha ngabi bavakashe ngazi ukuthi bakweni and ingane yami lenye ephakathi nendawo yase-affectekile kakhulu because yaseyinama-inga problems ngoba ingxabano yenu nina nobabili ibiyenzeka zibuke kwesinye isikhathi phambi kwazi ingane so vele ziba nayo lento yokubona nokuhlukumezana kwenu futhi bese kuyazi-affect kakhulu ngoba there was a day nje la ewafika khona ubabazi ethi uzoyibona wahlala ngabona ukuthi sekuba mnyama kufanele ngabe uyahamba ngimcela ukuthi hamba anqabe ukuhamba wakhala ngathi mina phela kufanele wakhala miyinyembezi wathi nganzami baba uma wena uyangixosha mina ngiyanithanda ngifuna ukuhlala nani hlale nathi sonke la sibe umndeni usesebenzisa izingane ke manje ukuthi ingane azibone mina ukuthi kuumuntu omubi angifuni ukuhlala unobaba wazo zayikhala izingane zikhala naye kukhala wonke umuntu endlini ngoba phela lila ngiwumuntu omubi manje usengixosha ubaba wazo agcina ngimyeka kawalala ngalelo langa kusho ukuthi lezi ingane acreate ibond phakathi kweingane noma mncane wazo ingakho ingane sehlala lapha zilala laphana zazi ukuthi kushuthi because intombazana yangitshela ukuthi wabuya bakhiphe bonke nezingane zantombazana nezingane zami kuhanjwe mhlawumbe kuyodliwa out so kahle kahle bese zithanda lo ezimaziyo umuntu mina bese ngikhona ngoba phela ngoma wazo bengeke ukuthi bayifona ngithi ngiyayibuyisa zingafuna ukubuya ingawo sengaze ngayilandelela lento akungiphatha kabuhlungu lokho ngiyakutshela abantu basenkonzweni bathi bazokhuluma nayo intombazane
ngithi mina ngalo ukuthi abathandana baqhubeke Yeah. kodwa mina angingakwazi ukuthini ukuthi ngiluze ingenzani Yeah. ayina ngempela bakhulume kuthiwe sabatheni bengisakule point yokuthi ingane ya-affecteka yezo esikolweni kwathiwa nje asiyiseyise kuma-psychologist ingane ingambe ithole usizo njengasisa mina ngiyise kuqala kudokotela khona sothole i-referral mangithole i-referral ngithi ngicela wena babakho ukuthi umhambise kanti ubaba wakho uzokuthola intombi yakho ukuthi ayihambise ingane yami le esibhedlela bafika laphana kuthiwe mina ngaziwe ukuthi ngashonaphi ingane ihlala nobabayo akazi kukhulunywe nje isitori esingekho mina ngiyabuya ke manje sengibuya kuthemi yesibini izingihambisa ingane wena kuthiwa waziwa nje wangazi ukuthi ngiwashiya ingane nobaba wazo zihlala nobaba wazo wathi bese ngiyabashela isitori esi-right ingane isi-affectekile lapho sekumele ngiloko ngiqeqa ngabuya ngiyaxabana naye ukuthi wena ngithi hambisa ingane kodwa manje usuyihambisisa intombi yakho sifikhuluma izinto engekho laphana ana ngempela ingane ihambile-ke yahamba yaze yaba right isiyekile isikole lapho ifunda khona kwamele siyibuye sizofunda ngala ayina ngempela kwaqhubeka kwahlala kulama-sessions bimani bahamba nathi sathi ngase sibizwa soba-2 Yeah. kwathiwa asizame ukuthi izinto sizenzayo ingane zibone ukuthi si-right khona zikwazi ukujabula zibone ukuthi abazi abasobala senze lokho kufiswa yizona kanti ngaleyo ndlela leyo bafaka unyawo lokuthi lo wami abuye ngazo wena ngayo yona le nto leyo ukuthi usezobuya ngathi ubuyela ingane ugcina sekethi-ke uzohlala nami uzohlala nathi ney'ngane u-girlfriend kusho ukuthi-ke angeke ngisambuza-ke phela mina iy'ntombi zakho ukuthi uyaqhubeka nentombi yakho noma kwenzakalani ahlale nathi mina-ke angisakwazi-ke futhi ukuba nomunye umuntu phela manje ngoba usebuyile angisakwazi kufanele mina ngicishe wonke ama-relationship bengithi ngiyawazama angikwazi phela ukuhlala nendoda endlini ngibe ngithandana endleleni vela ubani ozothemba umuntu ohlala nomuntu wakhe sahlala-ke sahlala ngathi mina ngoba usudecide ukuthi uzohlala kanjeni kushuthi uzongisiza phela ngoba phela angeke ngithenge igrosa ngirente ngibe ngihlala nami mina ngiyakwashala ngiyakuphekela ngikwenzela yonke into kodwa wena ufanele ukuncedise la uzoncedisa khona athina angincedisa ngokuphi ngithi ngegrosa ngoba phela ngizokwazi angifuni ukuthi ngigcine sengixabana noma-stand ngoba usungasakhokhi irent anampela sivumelana ngegrosa sihlale-ke sihlala ngaleyo ndlela ukuthi akesekho ubuza omunye uma kuthi ashonele if mina ngihamba ngomgqibelo ngidecide ukuya letha emsebenzini akazi ungibuza nami ukuthi uhamba ushonapha asibuzani lutho sihlangane ntambama mase kuzolala kuphela ayikho futhi into sikhulumayo ukuthi impilo yethu siyathi siyabuyelana noma siyahlukana ufikile nje wazohlala kanjalo manje mina okungiphatha kabi ukuthi impilo yakhe iyaqhubeka eyami impilo mina angikwazi ukujola mina ngithi ngikhululekile ngibe ngine and phela manje ngifuna uqala impilo eqhubeka eyaphambili angikwazi angizazi ukuthi ngimephi kahle kahle manje ngishadile nalomuntu kodwa still asithandani uphila impilo yakhe uyahamba ubuye ebusuku ngabo-1 abuya lale uma efuna ukulala nami kufanele ngilale naye ngoba phela ngishadile naye ngithi uma efuna ukulala ngaphandle uyahamba uma efuna ubuya abuye yabo so ayikho mina into naye mina kahle kahle sihlanganisayo iy'ngane kodwa manje inkinga yakho ukuthi mina fela ngathi uyangiyuza because ayikho mina into engamenzeli yona even leyo grosa leyo ngithi mina ngathi ayithengwa yena igcina isithengwa yimina kuthiwa ukuthi ngizomcela ukuthi okay iphelile igrosa athi ngikhohliwe uyithenga ukhohlwa kanjani manje usizolala sileni hayi sobona ukuthi sinjani mhlawumbe ahlanganise lento izolala idliwe ngaleyo kusho ukuthi kufanele ngize ngimlandelele ukuze kuphele isonto ukuze athenge igrosa uthole ukuthi uma ethenga igrosa uzothenga ikhombo kusho ukuthi mina sengizobona-ke ukuthi-ke izodliwa nani-ke so igrosa akukazi nje kuyiwe kuthiwa kuzoyiwe esipaka kugcwalisa itroli kuthengwe yonke izidingo zasendlini kwenziwe yonke into kahle kufanele ngithini ngimlandelele ngasemuva for yonke into akumele ngabe uyayenza usamthanda angisamthandi awusamthandi kodwa manje uzizwe ngathi uphoqelekile ukuthi uhlale naye noma umthande ngenkani ngizizwa ngathi ngiphoqelekile because ngishade naye lo muntu and
whoever engimthola ngaphandle ngishadile. Angikwazi ukufihlela ukuthi ngishadile. Okwesibili uhlala la endlini kwami. Kodwa yena uyakwazi ukuphuma makuthi akangabuya kwanye abuye late makusa ngo1. Mina angikwazi ukwenza lezo zinto ngoba ngishadile. Uke wazama mhlawumbe ukukhuluma nomndeni wakho ukubikela ngalelo daba lokuthi sengifuna ukuphuma kulomshado engafakwa kuwona angisaneme neze noma ukazi uzube nesibindi sokukhuluma noma ubone ngathi bazothi bekezela ngoba into eyishiwo abantu abadala leyo. Ngalesigameko ngangishithile. Wangithatha ngisekhaya uma ngibaba washo ukuthi naye ngani usenze ukuthi nami ngachaza udaba ukuthi nami ngenziswe ukuthi abengitshela ukuthi mina mawukuthi angineliseki lelo lithando anginikeza lona angihambi ngiyeke labengibona ukuthi bazongithanda kangcono because iloko wayekusho manje ngibuza ukuthi mina ungithanda kanjani mawuthanda kanjani awuyikho into engijabulisa ngawo ngizwisa ubuhlungu kuphela athi yena awuyingani labo obabona ukuthi bazokuthanda kangcono ngithi mina ilona gama mina langixosha nokuthi vele nezenzo zakhe zazisho ukuthi hamba ayikho into so ekhaya ke bathi ngoba uyaxolisa mntanami ngixolele ngithi mina ngisamthandi ma ngisamthandi ba because kwakukhona noba angisamthandi ngoba ungizwisile ubuhlungu nani enibaziwe bengiye ngimxoxele so bangitshela ukuthi asizame ukulungisa izinto ngimxolele ngizama ukuthi ngifunde ukumthanda futhi masibuyela lana kwaba ngathi abazali bami bamcindezeli ngoba yena bengena backup kahle kahle ngeke beyikhulunywa ngathi yena wafila sangathi yena ucindezelekile ngoba akana bazali because wayisebenzisa nalokuthi yena ngoba engenamthetheli ngagcina sengiyeka mina ukusiphi ingazami ekhaya ngoba yena akana backup uthi yena akana abazali. Yini ofisa ukuyisho kuyena noma ofisa ukukhuluma kuye noma ofisa siyonilungisela noma siyonihlalisa phansi ukwazi ukumkhiphela lobuhlungu onabo noma ofisa ukuyohlala naye phansi bese umcela ukuthi sewucela ukuphuma kulomshado ngoba awukujabulisi neze futhi nothando seluze lwaphelela? Engifisa ukuthi mina ngihlanganise naye ngifuna ukuthi ngihlukane naye. Ngifuna divorce kahle kahle. Akhulule sign phansi ngoba nanisayinile. Okay. Ngoba into edala ukuthi ngifuna divorce mina awukho umshado kuthina sobabili. Okay. Sishade ngephepha kahle kahle. Asithandani mina naye. Ngoba uyakwazi ukwenza izinto zakhe uyakwazi ukuphila impilo yakhe while mina ngingakwazi ukwenza bopheka ngala esayidini. Okay. And mangicela mangitshela yena ukuthi ngifuna ukudivorce nje uthi nakafuna ukudivorce. Uyabona yini ukuthi wena uhlalele ukuhlukumezeka uhlale endaweni ongeneme kuyo ngoba nakho ubeka abanye abantu uqala ukudlula wena? Yebo ngingothisile kakhulu lo. Uyazi ukuthi kuyingozi kangakanani ukuthi ubeka abanye abantu uqala ukudlula wena ekubeni kuwumuntu ozubuhlungu? Angibonile ukuthi kuyingozi because ubuhlungu bengibuzwa daily ngibuzwa futhi ngigcina sengibona ukuthi ngine-anger ngiyama-anger issues because engithathe i-anger yami sometimes ngiyikhiphela kwabanye abantu. Uthola ukuthi sebeze basho na ukuthi ayike manje sesiliselwa izinto esingangeni kuzona. Ngagcina sengibhalele labhuku ngabhala ibhuku ngenxa ukuthi benginobuhlungu phakathi engakwazi ukuthi ngizokukhipha kanjani ngikhiphele kubani. Awukaze yini ngelonke ilanga uzizwe uwumuntu oncishwe ithuba lokuthi enjoy ubuyena? Ilokho engangincisheka kona kakhulu because mina ngishade ngo-21. Isinqumo wawuyithathele sona wena noma isinqumo esasithathwe umndeni? Isinqumo sokugana kahle ngingathi ngoba yimina engaletha umkhwenyana ekhaya. Ekhaya bamamukela wangilobola. Okay, lesi sokusheshisa ukuthi izinto isheshe zenzeke kwakuyinto eyayisuka kuwe noma eyayifiswa nguwe noma into eyayibonakala ukuthi kumele yenzeke ukuze uzokwazi ukuthi ubuye uzozama impilo eThekwini? Ngoba ngisengichazile ukuthi ukushada kwami ngafika la eThekwini ngomsebenzi kahle into eyadala ukuthi kusheshiseke yonke into. Ayikho mina into engaye ngenzela like celebration or kuthiwe mhlambe siyohlanganisa umndeni khona ukuze sihlangane. Mina ngafika ngoba ngizosebenza ngashada ngalo ndlela yakhe. Okay.
qhubeka ngiyabona ufuna ukukhuluma. Manje engikufisayo ukuthi ngihile emphefumulweni, ngithola i-counselling kahle kahle into engiyifunayo ukuthi ngithole i-counselling ngikwazi ukuyimela ngikhulisa abantwana bami. Umyeni nami angisamthandi naye futhi angisamdingi empilweni yami ngoba naye akasangidingi. Naye uyaqhubeka nempilo yakhe, uyinabo abantu abathandayo abaseceleni. So akangidingi. So ngifuna ukuthi siyenze be-official, sihlukane, ngazi ukuthi ngiphila impilo yami naye uphila impilo yakhe. Akukho sizomane sikhombana ngawo ukuthi yini sihlanganiswa ingane kuphela. Okay. Sikushayela ihlombe ke dadewethu ukuthi uthi usuyibonile inkinga noma kuthatha isikhathi eside ukuthi uzuyinothise bese uthi ake ngiphumele obala ngikhulume ngoba okungenzeka ukuba khona sekhaya ophila lempilo kade uyiphila kodwa uyasaba ukusukuma imele ophila lempilo yokubeka abanye abantu uqala wena bese uyibeka emuva noma yokugcina usuyisola ngezinto ozenzile kodwa ubukhava iphutha lomunye umuntu. Sikushayela izandla kakhulu ukuthi ukwazile ukuba nesibindi ume uthi namhlanje ngiyakhuluma ngizolwa nalento engaphakathi enhlizweni yami engilimaza ubusuku nemini engisengifuna ukubhekana nayo ngqo. Leyo nto leyo hlezi iqhuquzela ukuthi abantu besifazana bangahlali behlukumezeke behlale belinyazwe izinto ngoba nakho bebeke noma becabangela abanye abantu ukudlula bona. Hlezi sisho sithi uma kuwukuthi uyahlukumezeka khuluma kusenesikhathi ngoba incebe elilodwa uma ungazange walelapha kufike elinye ngaphezulu ngishathola incane kangakanani kodwa lifike lijule ngoba vele kwaleli lokuqala awuzange waze walapha. Thina esizokwenza njengeStetelegu Media sizokulekelela ekuthenini sikuse kumyeni wakho ufike ukhulume naye ucela okucelayo akunikeze khona uma ekunikeza kodwa makuwukuthi akakunikeza ngicabanga ukuthi uyobe sekuphoqelela ekuthenini phila impilo phela leyo ubungafuni ukuyiphila ngoba sonke lesi sikhathi ukwazile ukuhlala ubekezela uyitshela ukuthi uzoshintsha kodwa wangashintsha. Esizokwenza ke thini sizokubhekezela siye kuye siyozwa kuye ukuthi yena uthini ngesicelo sakho ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo uye phambili bese sikulekelela futhi nakuleyo counseling ukuze ukwazi ukuthi uphole ukwazi ukukhulisa abantwana bakho ngendlela eright nangendlela ozokwazi ukubanikeza imfudumalo ngoba ikhaya liyabanda uma wesifazane engaqinile noma uma wesifazane ehamba namanxeba endleleni gcine kwenza ukuthi angakwazi ukukhulisa kahle abantwana bakhe. Siyabonga kakhulu sikushayela ihlombe futhi kukho konke ukuma nje ungowesifazane uthi komunye odlula kulesi simo odlule kusona akakhulume angahlali isikhathi eside ngoba mhlambe yena wayengasala endleleni wena mhlambe ube nenhlanhla yokuthi uze kufike lesi sikhathi sokuthi ukhulume. Siyabonga. Ambukeli lapho ngasekhaya sihlezi sigqugquzela thina siyiStetelegu Media kakhulukazi ngoba kuhlezi kungowesifazane okhulumayo noma oyilwa kakhulu lento yokuthi akungabibikho umuntu ohlala ebudlelwaneni bese eyahlukumezeka kodwa ahlale nakho akugwinyi. Okwesibili ubudlelwane buwo babantu ababili akusibo babantu abaningi inqumo ziphuma kubo bobabili njengoba kuyibo futhi bobabili abasuke behlanganile bakhuluma noma bavumelana ngokuthi bayalithatha lolu hambo lothando. Kuba inkinga kakhulu ukuthola usuthola abantu abadala sebeyigamanxa kakhulu indaba yabantu ababili ugcine sekuthatheka izinqumo ezicabangela bona bengabantu abadala noma ezicabangela bona bezobe bengekho kulobo budlelwane futhi bengaboni ubungozi babo nobuhlungu obusazoziwa yilabo bantu bobabili. Okwesibili sihlezi sigqugquzela ukuthi eyinqumweni ezizothathwa kakhulukazi kulesi sinqumo sokufunga lesi sokuthi mina nawe siyofa silahlane engathithi ungaqala nithole ukululekeka nithole ukuhlaliswa phansi omunye afundiswe ngothando noma afundiswe ngokunakekela ngoba siyambona udadewethu
unalo uthando futhi ube naso isineke kumyeni wakhe, kodwa umyeni wakhe wasebenzisa amandla okuthi uyindoda wawenza abangaphezulu kwezimo noma wacindezela kakhulu udadewethu waze wamlawula nokuthi akaphile ndlelani le afuna ukuyiphila, angabe saphila impilo afisa ukuyiphila yena kodwa aphile lezo jabulisa yena njengendoda yakhe. Okusho ukuthi akaze kwasekuqaleni iqinisa ifoundation yokuthi wena njengendoda uhola kanjani umuzi wakho noma umfukamela kanjani unkosikazi wakho ukuze ngelinye ilanga engabibikho umuntu oyosizakala ngenkinga yakho noma engabibikho amaphutha ozowenza ebuholini bakho njengoba uzibiza ngomholi. Uthando lungolwabantu ababili, uma sekukhona wesithathu luyamosheka. Engathithi imindeni bingayiqapha leyo nto eyokuthi izivumelwano ezenzeke emshadweni zenzeka phakathi kwabantu ababili, kodwa bona befakazele lokhu bona bobabili abazikhomitha kukho noma bazibophezela kukho, ngoba iyinkinga into yokwenza into ngoba nakho uvikela noma ujabulisa umndeni kanti inhliziyo ayisho njalo. Kanti sithini isiZulu masithi inhliziyo idle kuthandayo? Udla kuphi wena uma usuza ukuthi akusavumi kodwa lokhu licindezela izwi lokuthi bekezela mntanami kuzolunga noma lungisa noma xola, usazoqala phansi ufunde ukumthanda umuntu. Isinqumo oyithathela wena sona isona esiyokusiza ngelinye ilanga ukunesinqumo ozosithathelwa womunye umuntu. Namhlanje kwi-episode yengimalile sizothi zicabangele wena, zibeke wena kuqala, zivikele wena futhi kuqala ukuthi ubani uthini ngeinqumo oyithathayo wena ngempilo yakho, as long as zizolimaza wena mnikazi wazo oyithathile. Kunesifundo esithile ozobe usifundile kuzo noma kunokuthile oyobe ukuzuzile khona. Kungcono ukulinyazwa yinto oyinqumele wena ukunokulinyazwa yinto eyanqunywa womunye umuntu. Mina Siteteleka intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo namhlanje ngithi umnandi sawubona, ubuhlungu sala kahle. Siluzwile udaba likadadewethu eyibekela sizohamba naye lolu hambo. Ubengezile ukuzobikela uSteteleka kodwa ubezoqwashisa nawe wena osekhaya onenkinga ethi phumela obala, khuluma isikhathi sisekhona ngoba inkinga uma incane iyakwazi ukuzala enye engaphezulu kwaleyo. Asibonane futhi ngokuzayo.